u7 o'clock isikhathi ke shuthi nje sine hour impela no Dr Mlilo emva kalokho ke sobe sesidlule no 2 hours sobe sesidlulela kuwena ke mlaleli ungabe engxenye yohlelo ke la kulesi singena kuyo khona WhatsApp 068 khona Facebook page nanda 88.4 FM khona igroup lapha no Facebook ethi nje asilungiseni okulona hlelo lalele Queen Rejoice ngihost yakho ngihleli nawe njengamanje ku 1 minute after 7 o'clock. Nanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Right, siphinde sabuya futhi isikhathi 10 minutes after 7 o'clock emsakazweni Nanda 88.4 FM uhlelo asilungiseni kumhla ka 13 August 2023. Hleleke no Queen Rejoice khona Thabo Sambodi babundaba enhle Mnyeza uMamhlongo sekhona khona nezambeli zethu studio ukhona ke uDr Mlilo umhlongo babundaba enhle angizwanga na ini singashihambe to obama. Oh abamndaba enhle siyabonga yazi ngempela sondela nizithule ngaphambi kokusukhuluma i-guest speaker babundaba enhle ama bodyguard sanibonani yebo njani sekhona zinjani asiyaphila obut yebo yebo zishon phela hayi mina ngumondli igama la umondli wakandlovu ugatsheni uyibodyguard hayi singavuma phela ngoba uhlezi nakhona uDr ula siyabonga gatsheni yebo bhuti yebo sanibona umpumelelo umhlongo lo umpumelelo umhlongo ubhuti omncane ubhuti omncane okay siyabonga sonke sabale escort yebo escort umdakane indaba mhlongo all right awusiyabonga kakhulu hayi ugagatsheni siyabonga kuthiwa uhlaka noma nakho uthi la ukhona hayi la ngizwe ngawe phela hayi ungicelile nje wathanda ake ngize nami ngakujabulela nje ukuthi ngeke ngibada emoyeni hayi siyabonga kakhulu yebo Dr Mlilo khona abathatha ikepisi lami bangiphuca bangitshela nje mina sengigqokela igqoko ezimnyama kodwa ngibona ngifaka ngigcina nini ngibona sengifike nesimhlophe ke ikepisi lami ngeliproject Mlilo ikepisi lami basitsara bathiwa nje leli ngeke uphinde uthole elihlaka nje la bathatha hayi ke mathiwa uhambe nesisu sakho nawe uhambe nekhanda lakho wamdawela ngapha all right asikubingelele sikwamukele Dr Mlilo once again ohlelweni hlezi kuyintokozo kuba nawe ake ngibingelele Dr Mlilo ngiyanibingelela nonke balaleli phinde ngijabuleke ukuthi siphinde silangane engicabanga ukuthi ke konke esihlangene ngakho kuzoba impumelelo na mhlambe nala okade mhlambe enganalo ulwazi mhlambe khona ulwazi ozolithola namhlanje yebo ukuthi into nesobe sikhuluma ngazo nawe uzobheka ukuthi kupho okusizayo ikupho okwazi ikupho ungakwazi ngicabanga ukuthi kuzoba njalo ngiyabonga kakhulu ukuba nani nonke balaleli namhlanje all right asivele nje singene kuyona silana sindliza ngeNtwaso yabona nje ikhanda lami liyaduma liyahlangana kuningi engicabangayo nengeke ngikubone engifisa ukwazi ukuthi uma sesindlinza sesingena kuyona indaba yeNtwaso ngempela siphuma nasiphi isifundo kuyikuphi okuyikona uDr Mlilo ake ngiqale nje ngimethulo oqalayo ukuzwa ngaye saba nenhlanhla through uthulwa kaMhlongo ukuthi asho wathi hayi kunobhuti owathwase emanzini wangena emanzini ngqo hayi ukuthi kwayakho kamama ubani noma kababa amakhosi amanzi amlanda nje ngqo mhlawumbe ukuzwa ama clip uma ngabe sikhuluma ngawo akona futhi indaba abayikhulumayo bona njengefamily but kune proof ekhona kwafika intatheli ngoba kwakuyinto ongathi okweshwama uthi hayibo umuntu emanzini aphuma ephila ahlale futhi izinsuku lapho emanzini aphume futhi ephuma nawo amakhosi amanzi ngokwesigaba sokuqala isigaba sokuqala kwaphinde kwenzeka futhi nesigaba sesibili esephuma esesha umhlwehlwe okwesibili futhi ephinde emthathile amphindisela khona emanzini lapha akekho usho wambona edukile kulokho kwazwakala nje sekuthiwa hayi cha nanga uzophuma umhla ukuthi la bakhulunywa khona ke ngezangoma ezithwase emanzini okulona hlobo futhi ubaba umqalo wendlela uyiza Shembe akhuluma ngaze encwadini yakhe ele ethi uShembe
makhulunywa ngothi emanzini so sengidlalela nje lo ongamazi noma oqalayo nokuzwa uhlelo namhlanje kodwa ke sindlinza ngayo intwaso Dr Mlilo ngibonge kakhulu ukuthola lesi sihloko namhlanje kufanele sikhulume ngaso uyazi mangabe sokhuluma ngokuthwasa sizokhuluma ngento engicabanga ukuthi ijule kakhulu engicabanga ukuthi mhlambe abanye bayithathe ngokudlala noma bayithathe njengebusiness ngendlela abayithatha ngakhona kanti ukuthwasa okokuqala ekufanele ukwazi na uzothwasisa umuntu ukulandelela kuqala imoya esuka imngenile ukuthi sikhuluma ngani sikhuluma ngemoya yokuthi umuntu akathwase noma sikhuluma ngemoya yokuthi umuntu uthakathiwe noma mhlambe uyagula ufuna ukususwa lezi zinto akanazo kuyenzeka ke la ekuthwaseni endaweni eziningi bamthwasisa umuntu abathwasisayo nase bemthwasisile uthothi ukuthwasisa lo muntu akufanelanga ukuthi athwase umuntu ufuna ukuthi adilizwe imoya nakuthi unemoya omunye uthola ukuthi kunelwane ezithile ezingene lo muntu iyakwazi lento uthina ivuka ishintshe ifuna ukuzenza sengathi idlozi kanti imoya emibe efuna ukukhishwa kulo muntu manje lokho kuye kudale ukuthi ugcine sekunezangoma eziningi kakhulu ezingena umsebenzi noma sithwasisa ngoma siqede emva kwaloko asisasebenzi kangakanani ke sangoma sekuhlathwa imbuzi kwahlathwa inkomo kwahlatha yonke into kwangena endlekeni uyaqeda lo muntu kwabhula lokho akufanele akubhula akakwazi ngoba kuthwasisa umuntu ongafanele athwase ngokuqala ke lokho engifuna ukukhuluma ngakho ukuthi kuye kube inkinga ke kufanele ukuthi kubantu abathwasisayo beyicubungule kahle indaba yokuthwasa okwesibili kunento ekufuna uyibheke lapha ekuthwaseni ngicabanga ukuthi nangabe unamathwasa ngithi mhlawumbe u4 ngiyalinganisa nayo 4 lamathwasa kwenzeka kanjani ukuthi amathwasa agqoka izinto ezifanayo wonke la ekhaya lamathwasa ebe kodwa engesiwa wandawonye engangenanga idlozi elifanayo phela abantu abathethe idlozi elifanayo manje lento iphenduka iba isikole manje uyabona isiba isikole ngoba phela nangabe ungenwe idlozi nanga ugatsheni nangabe edonsa ngedlozi engenwe idlozi angeke lifune izinto ezifanayo kimi nogatsheni noma izembatho zethu angeke zize zifane ngoba manje ungenwa abantu bakubo nami ngingenwa abantu bakithi manje ke ngiyibuke lento ngiyibuke sengathi manje ifuna ukuphenduka isikole ekugcineni igcine seyidalela umuntu mase esekhishwe efaka ubuhlalo uyambona usesedrobheni usedayisa amafruit nabo ubuhlalo bakhe lo uselulaza leza zangoma manje esebenza bese kuba ngathi izangoma zonke azenze ukuyikona kanti kunabantu ebekufanele kubheke ukuthi kufanele uthathwazi kujule kakhulu ukuthi ukuthwasisa umuntu mangabe ungezokulandela kodwa nazo ukuthatha nje ngokujwayela uzokwenza umthwasise shuthi uyafika umuntu eyigulela uthi hayi wena uyagula uphethwe amadlozi kanti umuntu ufuna umelapha kunomuntu uthola ukuthi masokhuluma ngokulapha ngicela ukuthi siyibuyisele la ekulapheni ngoba masikhuluma ngokulapha lo muntu mayizothasa usuke ezolashwa ngifuna singene kulesi sihloko esithi sikhuluma ngokulashwa komuntu noma ngokulashwa kwabantu kukhona umuntu uthola ukuthi ubulala umuntu engithi ahambe mhlambe asuke ekhaya ayosebenzela eGoli ngiyaleke mhlambe ufika hlala ehostel ethi mayihlala la ehostela agange mhlambe babulala abantu noma benza okuthile bayasuka abakubo loya muntu oshonile balanda inyanga ifike isebenza lelathuna laloya muntu ngoba bazi ukuthi lo muntu ulinyazo ubani batholakala ngumuntu esedudulune noma segwaziyo bafika bayasuka basebenza ithuna leya muntu uyasuka wena wabulala leya muntu uyagula bayakuthatha kina ngithi abazi bakusenyangeni iyafika inyanga ethi hayi lo muntu ungenwa idlozi kanti lo muntu ubulela umuntu yena lo muntu uphethwe yiqunga fanele akhishwe leli qunga lela kalezi ubulela umuntu yena akazange angene idlozi lo muntu uthathwazi uyasuka nangabe ungabheki kahle uthwasisa lo muntu iliphi leli idlozi olifaka kulo muntu manje uyabona ungakho lo muntu ubulele hayi ngoba engena idlozi kuvuka lo muntu manje ngoba manje inyanga isisebenza ilanda lo muntu okubulela right iyajika ke lento manje siyafika sangoma sithi hayi shamathambo sithi lo muntu uguliswa idlozweni nabantu abadala kanti lo muntu ulekwa yila abantu fanele akhulume iqiniso ukuthi wenzani mhlawumbe uthothi inyanga icuphela ukuthi akabuye lo muntu azocela uxolo bese kubuya manje kube nezinto zala ekhaya noma kulandwe inyanga yayezinto okay nangu sehlambulukile kwenziwa njani iyasuka inyanga ethi hayi akathwasa yo
uyathwasa uyaqeda awulaphekile awusasebenza awusekho umsebenzi yo siyaphambana ekhaya Hey, singe-understand. yabona ke kukhona into Kuyabe siyafika thina lapha siya-diagnose sithi ubipolar kanti usuyahlanya. kanti usohlanya impela uthwasiswe kungafanele lento Dr Mlilo ibikhulunywa lapha ekhaya namhlanje nje yeah njengoba ngithi ngikhathele bathi oma osho ngicacasa abantu babevele bephiwe ngazi unezinto nje avele nje azisho nje ubuso osho unobuchule uthi khona lesimo lesi uthola ukuthi wayekhuluma ukuthi hayi awugezi kufanele sigeze kwahamba ubaba uchaza lokho hayi ukuthi kufanele kuze kwenziweni amanzi nje uyayichaza nje into asitshele nangehistory nangendaba esasingazazi zakhe ubaba okunye kushaqisayo uyabona ethi ukuze kudlule yabona athi ngoba manje nizosuke nihambe niye kubantu inyanga nezangoma zibese ziyasizakala zithi unabantu abadala thwasa kanti nje unalesi sithunzi lesi uyabona ngendlela bekade echaza ngayo sengiyabona ukuthi ilento le kuyasondela nalokho okushoyo uyabona nangabe ngingalinganisa ngithi awuphume manje la uyedrobheni ngicela mhlambe uzohlangana nenqwaba yezangoma angazi ukuthi zingaki okuyinkinga kakhulu ke manje osekungidida kakhulu sekuze kuthiwa senengane ezincane kakhulu uyabona ubona ukuthi umuntu nangabe sesemncane njengomntwana uyadinga ukuthi acelelwe noma ngabe kuthiwa likhona ke idlozi uyadinga ukuthi acelelwe ngoba kusenegaba esafuna adlule kuzona uyabona zempilo noma zokukhula akube nezimo ezithile eziphoqayo ngempela ukuthi yabona manje ikhona lento esiphusha lo mntwana sesizamele manje izangoma ngothona sobe sifuna inkomo sithi hayi lo mntwana unabantu abadala ithwase lengane eqede kukhishwa inkomo kukhishwa yonke into ukuthi odu emva kwaloko engifuna ukwazi mangabe engasasebenzi selingasasebenzi idlozi kusuka sekwenze njani ngoba phela lo muntu uthwasile bake bathi abanye Dr Mlilo hayi la midlozi alihluphi bekufunakala nje ngikwenze nje kudlule akulona lokusebenza ngizwe bechaza kanjalo abanye lalela angiqondisi basuke berong into akufuneki nokuthi beze bemthwasise lo muntu loyo kufuna bamthathe bamdilize lezinto lezi angithi akufanele athwasa uthwasa kanjani ezefakwe zonke izinto agcotshwe ngodaka ukuthwasa lo ufuna bekwazi ukuyihlukanisa ukuthi lo muntu akathwasisi udilizwa lemoya uyalashwa lo muntu aqede na ukuthi mhlambe kunesimo esithile ekhaya akufanele alashelwe la ekhaya akabuyiswe ke ezosetshenzela la ekhaya bese buyiselwe ekhaya hayi ukuthi athwasa aqhubeka ayofuna umsebenzi asebenza uthi Dr Mlilo lo muntu uyagula manje uzwa kahle usho njalo akala kuliswa imimoya kahle lento oyisho khundu Jones nami ngike ngayizwa ngabothi sekuyizaba sekubugebengu ukhona umuntu ongathwasela ungasebenzi kanti isangoma uma sekhona izangoma ukuthi hayi mina nje ngangidlula ikhona isangoma ezidlulayo ayikho lona kwamanje phela sesiyababuza la umuntu uyamfica ufaka amabhayi ufaka ubuhlalu use-internet cafe wenza i-CV uyofuna umsebenzi ungani uyisangoma uphelele wena manje wase uyahamba futhi abantu bazosetshenziswa imali phela mase uhamba wena futhi uyemandiyeni yabo so manje leyo nto ithanda ukuba inkinga ngempela kodwa kuseyicacisile ku Dr Mlilo cha umuntu usuke egula kahle sithi mawuthwasa ukuthwasela ukusebenza fanele yabona la ngabuthwasa yebo idlozi lisuke likunikezela umsebenzi wokuthi usiza abantu noma uphilisa abantu alikunikeza umsebenzi wokuthi uthwasa uqede kukhishwa inkomo la ekhaya kuze uphinde ukhishwe inkomo yenyanga uqede ubuye futhi uzohlala nathi la kanti yini kade yenzeka kuwe lo muntu okade engenile ezokunikeza lo msebenzi angithi ufuna usebenza kungani manje nangabe sewukwenzile zonke lezi zinto akazidingayo ubuzoshede sifuna inkomo ethile sifuna imbuzi ethile sithi sangoma ngendlela yakho okay kodwa ke nabo ke abasekhaya basuke beronge nabo ukuthi uma sebezokulandelela sebethola ukuthi hayi ngoba into ofana uyilandelele ngaphambi kokuba uthathe isinqumo uyibheka ukuthi ihiyo ngempela yini nangabe sefikile ke lo muntu lekhaya sebemlethile akasasebenzi masubuyele emuva gobela nakho phela kusebenzeke ithini kwenzakalani mawubuka kukuphi singabaleka kuyena kwi mic
fanele achaze phela ukuthi kukuphi kungani kungasebenzeki bese ke siyithola ukuthi inkinga yakhe ivinjwa yini nazo akekho umuntu ongathwasela ukuthi hayi akayohlala emzini umuntu ahlale inyanga aqede lapho uyabuya lapho uthi hayi kade nje kufanele ngiyohlala emzini umuntu futhi unazo izinto ofuna uzenzela ekhaya hayi kezwakala yebo yazi imibuzo eminingi sengivene ngayikhansela yonke usungulaphile asabile ngoba ngibuka ihlaya namashazo ase-expose ku TikTok izangoma yabo kade kuvela nje ethuli if you remember a week ago lo mama wasegoli obethasa umuntu embambe itoto konta njalo nqune what the fuck wathi wena mase ngiyogeza ukuthi ngifuna kube nqunu kanti ufuna uyibukela itoto zila and what I found queer lapha ethuli lo baba nomama wakhe nomama wakhe bobabili bathathiswa yini nokuza lo muntu which I found strange ukuthi kambe ngenzeka nidlozi linithumelele unishadile kumuntu oyedwa ukuthi ngeNtwaso again I'm not saying it cannot happen but questionable lo ke yeah okay so la ngiyakhona ke usu clarify lento behlala i-cause for concern mina Dr. Mlilo ukuthi abantu bayazi ukuthi yini igobongo ngiyabonga ngombuzo wakho bamndaba enhle nami bengiya lapho abantu balazi igobongo uthini ulwazi elifishane mangibheka okay ake ngibuye lapha ngicela ukuphendula lapho ogobongweni uyabona nangabe sizokhuluma ngogobongo kukhona umuntu owazi nje ukuthi kuthiwa kunento ekuthiwa yigobongo akazi ukuthi ugobongo usuke ekhulunywa ngezinto igama lilodwa kodwa likwazi ukwenza izinto eziningi imaki igobongo noma ugobongo nakho ke ngiyabona ke iqala lapho ugobongo yes ngoba le mithi le imithi esuke ihlanganisiwe akuthatha umuthi oyi1 ekuthiwa ugobongo kunemithi esuke ihlanganisiwe lapho kufike kubhekwa isimo somuntu angithi mhlambe umuntu ufanele adilizwe imoya okay lo muntu akufanele athwase ufuna ukudilizwa kuba nalo lugobongo oluzokhandwa luhlanganiswe le yamithi eqondene nokuthi kudilizwa lemoya phezulu lo muntu noma mhlambe kufanele uqale agezwe lo muntu uqala asusa izinto ezingamathunzi eqala bese manje kuzodilizwa lemoya manje itshela ukuthi iyadilizwa manje kulomuntu ayihambe manje isuke kulomzimba ngoba manje akufanele lo muntu engabumbathwa ile moya kube nalolu ugobongo lolu olikhandalo khandela ukuthi uyadilizwa bese kuba nogobongo nangabe uzothwasisa umuntu sesongena emagobongweni ukuthi sithwasisa umuntu kufanele umbheke uyabona nangabe nekhona lekhaya anikwazi ukuthi nidle ugobongo lifanayo nonke noma lolu ugobongo oluzofana nonke amadlozi awafani luzothakwa ngendlela engafani okay uzothi nangabe selukhandile lolu ugobongo kuthiwa lolu olukabani noma lolu lukasithona mhlambe lolu lukaMasibuku ngiyalinganisa okay la fanele abantu bakwasithole lana bezofika kube ibona bazosho ukuthi ugobongo lukasithole lukhande kanje uyabona ngoba omunye umuntu uzongenwa imoya engafani neyalo muntu manje ugobongo lakho ngeke luze lifane imithi ephakathi uyabona iyo ke lelo ukuthi ugobongo akusiyo nje into ongahamba uthi ngiya lapha eFaraday ngizofika ngithenga ugobongo okoqala na uthenga ugobongo uhlanganisiwe ulithenga kanjani ugobongo uhlanganisiwe ongalazi ihlanganiswe ngane ulithenga selihlanganisiwe kuthi nanti ugobongo lomndawo lihlanganiswe nanto lomndeni ngikhuluma ngento eyenzakalayo uthi afika la kuthengiswa khona imithi kubhaliwe nanto ugobongo lomndeni okoqala la ngifike ngiphike khona okay ugobongo lomndeni lo kuhlanganiswe kanjani lapha phakathi uyathatha nawe into ongayazi uyahamba uyoyinikeza izingane zabantu nazo azazi ukuthi kufakweni la uyabona uyasuka futhi uyahamba ukhipha lo muntu uziyomkhipha lo muntu umbeka ekhaya awuyazi lento ukuthi iqalwa phansi kuze kube lolu gobongo kufanele ukwazi ukuqala phansi lento ifana nani ifana noma sizobuyela ekuthini silapha umuntu angithi ngingathi nangomuntu uphethwe ikhanda umuntu uma ephethwe ikhanda kuzobe kufika umuntu uthatha uphethwe ikhanda uthatha umuthi okubhema umbhemise liphele lingaphinde libuye kufika omunye ephethwe ikhanda uthi ambhemisa lingapheli liqale phansi yabo manje kufuneka manje na ukuthi umsebenzi wabantu uthwasile unedlozi bakutshela abantu bakini ukuthi lo muntu ungambhemisa uzothi ambhemisa aqhuma igazi ngamakhala ashona
uyabona uthathe umuntu nobhemisa umuntu ungafanele umbhemisa uyabona manje ke kunobungozi la ekwelapheni efuna sibheke noma sikulandelele uthola ukuthi lo muntu ufanele uthathe umuthi mhlawumbe uthatha intelisi yemoya ethile uyamthoba lo muntu umthobe bese mhlawumbe uthatha mhlawumbe izinto ongamhlikihla ngazo mhlawumbe umrabhe lehle lithi malehla leli khanda mhlawumbe uthothi kuthiwa ngambhemisa uthe mcabe uyabona manje ukwelapha ke kufuna ukuthi ulandele kodwa hlangana nalabantu osuke bengingenile bekunikeza umsebenzi manje nangabe kungekho lutho ungezwa lutho wena uyitho usuzofika uzolapha kanjani nakho ke usungene embuzweni wami obuzolandela uDr Mlilo ukuthi njengoba nje kuthiwa kuhlanganisa ukuthi ukukhulunywa kubani kugobela kuphela yini noma nalo thwasayo na kumele atshelwe na ilapho ke la ngifuna ukuya khona yabona lapha ithwasa angithi liyafika ithwasa ngiyalithwasisa kule mithi mina engizomenzela yona angithi uyafika kakazilutho alright okay ufuna bakhulume kimi abakithi bethi uthwasa usibanibani mkhandela ukuthi nokuthi uyabona lento abazobe beyishokele bazobe bazi ukuthi manje izomhlanganisa nalento yakhe manje ukuthi lento ikhona ukuthi iconnection yakubo manje ayikhulume kuyena bese mina ngikhona ukulandela yena ukuthi namhlanje baba uyazi ngivuka nesibonakaliso esithi angazi kusho ukuthini bese manje sengibuyela lapha na ngifike ngishisa impepho ngithi nina bakwamhlongo nangumntwana uvuke nesibonakaliso esithi ngicela ukuzwa ukuthi ngabe kusho ukuthini bese bethi njengoba eboniswa kanje mthathe musemanzini noma ngaphambi kokuba umusemanzini kodwa ake nokuthile noma kunenkulumo ethile eyenzeke ekhaya kubo ukuthi awumbize noma ake nithinta umuntu omdala ekhaya bese ukhona ukuthi wena ulandele yena manje entweni na azolikhela lo muntu ke uyathwasa ke lo uyabona ezekwena abuye akuchazele ethi angithi manje nakakabi nalwazi kunesikhathi la ozothi na ulekhu umshintsha lamagobongo bese egcina manje lento isiyakhona manje ukuthi useyayixoxa yena manje ukuthi hayi namhlanje bafike bangicela ukuthi nokuthi ethi yakhuluma ngalezo zinto zenzeke ethi yakhuluma zenzeka uyabona abuye azokutshela ngemithi engayazi ethi kuthiwa angithola umuntu othile nosibani ethi mhlamba abangitshelanga ukuthi okwenzani yabo bavele bangivezela imithi ethile nethile sekufanele mina manje ngibuye ngiphinde ngibuyele khona nina bakwabane la umntwana ubonisa imithi ethile nethile kodwa manje abachazanga labebe bemtshela ukuthi yani uyabona okay sekufuna manje ngilandelele babuye kimi bengichazele bese ngithi sicela manje ukuthi abantu bakubo babuyele kuyena lo mntana bamchazele ukuthi kusho ukuthini ngokwenzani le mithi abayifuna kuyena yabo ngoba kunalento yokuthi uthola ukuthi mina ngizowazi ngenye indlela lo muntu kanti yena bafuna ukumenzisa okunye ngenye indlela kunolwazi abazomnikeza lo ukuthi cha wena ungakungenzi kanje usebenzise kanje yabo manje ke kunezinto ke lezi uthola ukuthi lapha ekwelapheni abanye ogobela abamvumela umuntu nabemthwasisa mayechaza izinto ezizibonakalise egcine ezefuna ukuxabana nani nethwasa egcine sethi hayi angizuzwa ngawe bengingifike ngikubuzeke mina ubani usuke ezothwasa la ekhaya ngoba idlozi zifuna likhulume ethwasini angithi lona izothwasa abantu bakuba bakhulume kuyena abuye yena azoreporter la hayi ukuthi funa behlale bekhuluma kimi akube naleso simo esithile mhlambe esiphoqile ukuthi bechaze inkulumo ethile kimi yabo kodwa umuntu afuna abakhulume kuyilo okuyena ozosebenza ngabo ngoba phela akusingo mina engizosebenza kubo uyena ufuna phuma yosebenza uyayibona le no uyazi ukhunditshwa yaba ucubungula imvelaphi yamagama esiZulu just specifically Zulu uyabona nugobongo ukuthi kusegotshwani la ugobongo uqhamuka from egotshweni kwemimoya ethile efanele idlobani so for almost 20 years unto bethi igobongo misleading people iyangikhalisa lento ukuthi kushuthi nami khona labantu ngibafaka ehlathini khona ngenxa olwazi oluncane bengenayo and today angisabi mina ukuthi cha enganichazela igobongo ngenje ngangimfaka ehlathini nali iqiniso ba siyabona kanti igama ugobongo ukukhulunywa ukuthi kugotshwa imimoya
emithile. That is why kufanele wenzelwe ugobongo ukuze into zakho zihambe kahle. Simple as that. All right, siyabonga. Yes, tell Nje somebody. kuyenzeka yini umuntu kanti ungenwe vele imoya emibi njengoba uthi kuyenzeka kusuke kufanele kube uyena ukukhulumayo akutshela kanti imoya emibi ifuna ukuhlala la kuyenzeka lokho bese mhlawumbe ukwazi ukuyibona ukuthi hayi akubona abadala laba imoya ethile le angithi ke lapho ke kuyenzeka ngithi umuntu uma eqala egula baqale befike nabo ezomhlolela eqala betho nina bakwamhlongo sisazohlola okay ngiqalela umuntu uma ezohlola awufike uchaze inkinga yakho Yeah. ufike nje uthi hayi ngizohlola emakhosini okay bese ngithi ngizongenisa ngikhulume nabo nena bakwamhlongo nabo abantu bathi bazohlola ngisacela ukubangenisa ke sizwe inkinga yabo ukuthi kuphi bese beyangena abahlala phansi siyakhulekela ushisa impepho ukhulume nabo base sebebuya babuya nazo indaba zakhe bese besho bethi hayi uyazi lo muntu unenkinga ethile edalo ukuthi nokuthi seyabatshela labandazi lo muntu unenkinga esona idala ukuthi nokuthi yini akayaziyo ngalokho bese ethi mina ngazi u1 no 2 no 3 yabona ethi hayi mina ngihambile kuthiwa fanele ngithwasa noma fanele ngithi cha laba ikhulume yokuthwasa lapha fanele kudilizwe wena noma kususele into wena unezinto ezithile uyabona kunezinto engithi njengamanje kunomuntu uthola ukuthi ngilinganise nje mhlambe ngomuntu wesifazane uthola ukuthi akhipha isisu noma achithekelwe isisu afihle angasho yabo bese embathwa ileli yathunzi akageziwe lo muntu umbathwe ileli yathunzi mhlambe lo muntu aze athola umuntu ozomshada usefuna ukuyoshada uyifihlile lento uyabo bese zithini izangoma zithi hayi fanele lo muntu namanje unomuntu ahamba naye amembethe lo muntu ufuna ukugezwa hayi ukuthi ufuna ukuthi athwasise lo muntu akazile ngokuthwasa lo membethe lo muntu uchithekele ingane ufana nomuntu ozilile uhamba nethunzi elimnyama uyasuka wena uthwasisa lo muntu phezulu kwale azophi kanjani lezo zinto ngoba usho ukuthi yena manje uzilile ene lo muntu amkhiphile noma lo muntu ochithekile uyakhula lapha ke uyabona lento uzothi esuka lapha egcina ethi hayi nangabe ngilele ngibona umuntu noma ngibona ingane bejike bethi hayi esilwane kanti uyazi ukuthi yena wakhipha isisu noma yena wachithekelwa isisu ukufihla lokho which brings the question engiyibuza ukuthi isikhathi isiprepare iprogram nothabo decide ukuthi yipi angle soyithatha ngoba bes avoid wena doctor ukuthi sibuyele ezintweni esesake sayidiscuss kusona ya ukuthi asikaze sikhulume ukuthi umuphi umehluko ukuthwasa komuntu wesifazane nokuthwasa umuntu wesilisa shuthi la ekuthwaseni komuntu wesifazane bayathwasa labantu bobabili kodwa manje lento ifuna ukuthi uyibheke eqala ukuthi ngempela kufanele yini uthwasa nje ungenwe yidlozi lingene endlelani ngoba uyabona la ekuthwaseni njoba ngisho ukuthi la ekuthwaseni kuyekuthanda ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi uthwasise umuntu kungafanele ekugcineni angeke kuze kwenzeke lutho angeke azahlolele nomuntu oyi1 angeke kuze ngene nomuntu oyi1 ngoba yini bekungafanelanga yabona bekungafanelanga uyabona njoba ngikubuza ukuthi na ungaphuma nje la ngeke ufike lapha emgaqweni ungahlangananga nezangoba mhlambe ezu5 awusayigibeli itekisi singabe khona noma it makes sense now we say ukuthi why amantombazana amangaka bezangoba ngoba iwona amaningi lezi ingane ezincane manje masuyibeka ukuthi kuyenzeka umuntu mhlambe waphuphumelwa isisu noma wakhipha isisu wasembathwa umoya uthile bese bethi labo ngoba eziningi noklama ibona phela benza lezi zinto kakhulu legenge le ugame engafuni ukubonakala ukuthi inezingane ithi ngakhulelwa asikhiphe isisu afuni nje ukuba nengane uthi ababona bonke labo kuhlama sebeyizango oklama basebebayizango umbethwe into kumele uyigezwe ilashi isuke kuwe kuvele kuthiwa hayi bona umuntu iyangwarisha actually I'm sorry to bring you in here iyangwarisha lento yokuthi ayiveze namhlanje uDr Mlilo ukuthi ufike wenza izinto zobumnyama now uma usufuna ukupolish image yakho ubusugangela ngase sengibuya ngasentwasweni ikhona ke sithe namhlanje na
ukuzindla ake sizindle ngeNtwaso siye kulama topic esesobonile kuma social media ongakhulunywa kawo ngoba ububheka once wabona izangoma ku social media you must understand it's either they're selling their personal knowledge hayi ukuthi ulwazi wena manje ulwazi lwabo ngoba befuna ukudonsa i-attention abakhulumi ngento e-universal ngoba ngithe makuthabo ngeke thapha uma sokhuluma ngobungoma kufanele kube khona ulwazi olu-universal oluthola kubona bonke abantu ababeza ngoma ngempela uma sokuzoqhamuka ugogo Lindiwe ashe zakhe izinto athi kunama-meridian awu-10 kufanele udlule kubona then kuba khona isitayi siyokukhombisa khona bathi they are chosen bachuze ubani uzibona uchuziwe yabona ukuthi manje nangiyibuka lapha ekwelapheni sekukuningi ubugebengu kakhulu nokuthi bancane abantu abaphiwe okokuqala eke kufuna sikubheke kakhulu ukuthi ugcobo lalonto oyenzayo lukhona yini nokuthi bayasinda yini abantu uma kuthiwa uyabasiza kuthiwe bayagula ake sikeke lokho ukuthi ke hayi sikhanda amagundo analanda imali ake sikhulume ngomuntu ogula kuthiwa nanga umuntu ufika uyagula sikhuluma ngokwelapha manje ukuthi nanga umuntu akaphume esindile like uyasinda yini uyasinda yini baphuma besindile yini la ekhaya basizakala yini bayagula nanga umuntu ufika ushawe stroke bafika nabamdiliza emotweni bamlethela ekhaya uzosinda yini ngicela ukuthi angenelele lapho ngicela ukungena kuleli phuzu enilibekayo ukuthi kubuke ngazi ukuthi abantu besifazana abaningi ibona abathasayo kunolwazi lihambe lalahleka mayelana nomuntu wesifazane okhiphe isisu njengoba sibone sekune abortion isilegaliziwe nje noma siphuphumile ke ngokwe natural kunento biyenziwa izalukwazi kuthiwa babelethisi yamadwala yes so uma ngabe ufika enyangeni izothi inyanga iyenzela ingane iladi kodwa umoya wengane usasesiswini awubelethile bekunento eyenziwa izalukwazi ngoba uyindlu yakagogo emakhaya ibilabor ward right so leyo nto kuthiwa babelethisi biyenziwa ogogo ukuthi okay ke ngoba ingane ayisakwazanga ukubona ilanga so siyabelethisa umoya wayo kuyikhathi kufika kulesa stage sokuthi ke ingane siyaqanjika igama yenze isibelethile ezulwini lomndeni ngoba kahle izulu it's the family hayi lapha sky so okay mina ngithi uyazi ukuthi sondela baba ukuthi olwami ulwazi lwesingisi ngisebenza ngesilungu ilento esibiza ngokuthi i-volatile womb syndrome ukuthi thina sesithi umama kabambi kungenzeka ukuthi kwi-deep kwi-placenta kune-inflammation ebangwa ukuthi wake wa-aborta okwaba nama-miscarriage kodwa wangayenza i-D&C okuyiyona eklinayo but manje azingichaza ukuthi uruve nosiwayithatha wayibeka-ke manje kwi-African scientific understanding ukuthi ababelethisi kufanele baqale bahlanze leya womb beletha kuqala before sithi umntwana nanku bese siyametha igama senze iladi ke after siyabonga Thuli wayilapho Dr. Mlilo lana sikhuluma sidlinza ngeNtwaso kukhona ke okwenzakalayo ke uma ngabe beyothwasa esikhatsini samanje uba nosuku lokuhamba uye kaGobela babe bavalelise upheke kahle impahla zakho ubese uyahamba uyakagobela isimanje manje yini kodwa nje manje umuntu useba nosuku aya ngalo wagobela apheke kahle avaleliswe mhlawumbe umunye bamuphi ngisho ama gift uyabona nje avaleliswa nje ahagwe nje agibela itaxi esiyahamba kuseyothwasa ithini ngoba sibuka kuhlukile nangendlela okwenziwa ngayo before nalokwenzeka ngayo manje kuhamba kanjani ithini into ngalokuthi usuku ufika kanjani shuthi la
ilento ke ekade ngigxile kakhulu kuyona ukuthi asisibheke isimo somuntu ngoba umuntu mayezofika la awumbheki kunomuntu ozofika ngoba ethandela yena ukuthwasa uyabona nangabe ufika ukhona umuntu okebone umuntu ethwasile ethi hayi ubani uyisangoma nami ngithanda ukuba isangoma nami sengendaweni ethile ngiyothwasa khona ubani uthwasa kuphi mina ngendaweni ethile ngiyothwasa khona uyabona ingakho ngithi lento ifuna ukuthi ilandelwe kahle ungasabi ukuthi umuntu umthethe idlozi awunalo uyabona akuseli icala ngcono kumtshela iqiniso kunokuthi umfake ehlathini right ya naye ngenalo akanalo makuthi uyagula akalasha umuntu manje naku ugebengu buningi la manje ekwelapheni kufana noma kuthiwa okay nanga umuntu kufanele uhambe ngiyaxaka mina ukuthi nangabe uyinyanga umgeza kanjani umuntu uhambe umgeza umuntu esigangeni ngoba umuntu umenzela izinto uthi akahambe ayogeza indoda ingamgeza kanjani umuntu esifazane esigangeni ikhanda into lezi hambe yomgezela khona ngoba mina njengoDr Mlilo mina ngazi ukuthi umuntu ufuna umenzela izinto bese uyamtshela ke ngicela uthathe lokho uhambe esigangeni ufike kwenza u1 no 2 no 3 uqede lapho ubuye uze kimi ngunikeze izinto zakho akahambi nawe la sibuka khona lemkhubo esibone show bamndabendle angithi lapho ke qala khona ukonakala manje uthola ukuthi manje kwalona shuthi leli dlozi eselingenile lingamanyala phakathi noma linamanyala phakathi why wena esikhundleni sokuthi uphilisa abantu wena bese uyovukelwa yinkanuko esigangeni ukwazi ukuthatha umuntu uhambe uyomfaka le esigangeni uyaqeda lapho usuvuka yenkanuko zakho lapha yenzela umuntu nangabe umelapha izinto umnikeza ahambe mdala lo muntu noma akathola umuntu ozohamba naye osemndenini afika ahambe amsize egeze eqeda abuye eze kuwe umenzele lokho ozobutshelwe kona ukuthi menzele kona right wakhumbula wekhwenricho uThabo ngicomfortable ukukhuluma into ngoba kuyona secret wathi uThabo in investigation what happened to Gogo Scottin ekhumbula abagogo Scottin ya into yakhulunywa nje open ukuthi wayengenwe wathaba wangenwa yini awasho yena wathi wangenwa angazi ubani kodwa wayesemdansweni waye phathini wangenomkhulu wakhe umkhulu wamngena kodwa wamngena wayese ephathini Samuel lapha eMpumalanga wayese phathini la ekhona wangena idlozi eligroove kwathi nje la ngenethe emgroove ilento ovene wakhuluma ngayo manje sekubene kwastrike lokho kubene ukuthi awu kambe ngathi mangise emgurweni ngisepeshini bese ngiyalo lento isiqala ukutshela ngalento esihlala sikhuluma ngayo niyadimba sithi ama wandering spirits othola ukuthi acutha kulezi indawo azi ukuthi khona labantu laba ngithi vele baphuza ama spirits bese ama spirits ba attract yona le spirit lesasifaya ngaphakathi bese vele kuphonseka noma umuphi umoya bese kuthusa yalokho kodwa nayi ke futhi la singakahambi kakhulu Dr Mlilo ngibuka isikhathi sethu uke wayikhuluma leyo ukuthi abantu bayagula wangenelela noma njumane la ukuthi kuyenzeka umuntu uhlambe waphuphunyelwa isisu besizokhuluma nasekulapheni kakhulu nangenhlobo zemithi kukhona lokhu kwesintu noma kwemvelo angisho njalo ngoba kwemvelo lokulapha kwenu ngoba kusebenzisa amakhambi emvelo bese uba khona lokho abathi abelungu bayalapha besebenzisa ama pharmaceuticals seke salichaza ke igama elithi pharmaceutical uthi iqhamuka igama lesiGreek elithi pharmakia elisho ukuthakatha vele nje mawuthi pharmaceutical imithi yokuthakatha now bagoma ingane la angithi ama vaccine anezicubu zabantu anezicubu zembungu inyanga mayikatholakala nezicubu zabantu iyaboshwa yes kodwa nawo bayakwazi abantu kuyothoba ama vaccine kufakwe izicubu zabantu kungenzeka yini ukuthi umuntu edla umuntu noma efakwe isicubu somuntu lo amoya walezi ayicubu ubuye uvuke nawo ngaphakathi la kulabantu bese kusasa bese kuthiwa hayi lo muntu unabadala kanti unale moya lezi izicubu lezi ezifakwe kuyena ngiyawubonga lo ngiyibonga lenkulumo engizwayo uyabona lapho khehla ukhuluma kahle impela uyabona angeke ingavuki lento ngoba engithi mhlambe lento ifana nokuthi uthatha lento ucaba lo muntu
noma mhlawumbe uthatha lezi icubu zalomuntu uzogcaba umuntu ngayo lento iyavuka iphendukani iphenduka umoya omubi kulomuntu egazini manje yabo ngoba manje lo mzimba usuhlanganisa nomunye umzimba angawazi noma neminye imizimba angawazi yabona usumfaka kuyena manje ngoba lo mgcaba masuhlanganisa lento ifana noma kuthiwa bazokujova ngalento isingene egazini manje uyaqala uyinotice bizoqala ishintshe kuphi emaphupheni uqale ube namaphupho ongeziwathola kanti kade sekukhona lento manje sifakiwe kuleli gazi noma kulomzimba manje yabo ifana nani ifana nokuthi okay nansi nyanga Dr Mlilo ngiyalapha okay ngihambe mhlambe ngithatha isilwane esithile ngiyalinganisa ngithatha isilwane esithile ngibuya ngikhandi into yokugcaba ngithi awazi wona ngiyacaba ngento eyinunu manje sengikufaka le nunu manje egazini kanti ngabe ngithathe mina amakhuba lo ngasebenzisa amakhuba alihlahla zemvelo nakufanele sebenzele zona into eyindalo nangifaka isilwane ivuka lento egazini isimo sakho siyashela wathi kusamle ngicela ukubuza mina njengondaba enhle ngasishayela isangoma mangisithanda isangoma ungashela isangoma sinqoma angisengayana ukuthi ke nikhulumisana nje ngifuna sikhulume leyo ngoba ngifuna alesithatha iposition yakho umuntu osifazane kwena eziphonsa kwena kepha uthi umhlola umbheka uthola ukuthi hayi akangcolile unje unganywe uthando lwakho wenze njani angithi manje ke kuya nokuthi yabona njengathi thina esiphethwe ngabantu abadala oh yes uyabona angeke kube lula ngalendlela yena acabanga ngayo uyabona ufanele umise ngoba kungenzeka ukuthola ukuthi mhlambe lento emphushayo imphusha ngoba mhlambe ifuna ukugqilaza lamandla mina enginikezwe imimoya emsondezwe kunalento afuna mhlambe uzoyidiliza lapha kini uyabona ukuthi hayi ingabe senzeka nyana ngabe ngisondeka isikhathi ngiqala ngihlangana nalomuntu ngwathela phansi amandla akhe Yo babindaba enhle I think noma sikhuluma ngeNtwaso I think leyo nto leyo even noma sikhuluma ngeNtwaso but angithathe ngibuyisele emasontweni angithi abanye befundisi bangempela naba powerful bashawa yiyo leyo nto basakazwe yilo nto bashawa yiyo uthola ukuthi ube namandla ubephiwe hayi ifike lento le ifike lento lokho imiyenga kanti inhloso ukumwisa phansi kodwa futhi kwesinsikhathi ikhonje sithothi vele uthwele ngaba abantu besifazane yes kokunyeke kokunye uthwele ngaba ukuze ilokuza lakhe pulpit iqhakaze yazi lento inamandla kakhulu uma ngabe ukhuluma ngeindaba zemimoya cause I think futhi iphinde ilink nendaba zama soul ties lekho osukhuluma ngakho manje ukuthi kumele uma umuntu nje zibheke uqaphele ngoba abanye bayibathi kuthola ukuthi kwawena nje ngaphandle kokuthi uphiwe sekukhona izinto zakho esezibambeka manje ngenxa ukuthi uhlangana nobaba uyabona manje usuzobona ukuthi hayi manje uyazi eqaleni ngihlanganisa inkulumo nalomuntu into zami azihambe kahle sibuye size la khona la ngafuni kusale khona uyabona la ake sibuyele la ekutheni nakho usuthwasile waqeda okay uyasebenza uyasuka ke manje lapho usufuna ukuthasela noma mhlawumbe usufaka into efana nesithwalo lapho ke bayathutha ke labantu ekade ngempela bekhona na uphiwe nje originally by original ungathi uzothwasela hayi manje sengilanda into sengiyathwala sengizama ukukhuphula hayi lapho uzobaxola uma sekuthothe kuyakhushula ngizwe lo language idlozi ke cha lokuthola hayi abalifuni zithwalele nje nangakwazi ukuthi awunalutho okwesibili ngeke ukwazi ukuthi uyothwala na ukuthi ungenwe idlozi yasebenza uthwala kanjani ngoba phela idlozi ifuna livula umsebenzi usebenza uyabona nangabe usiyothwala shuthi ingoba lingekho usufuna into manje ozoyifaka emzimbeni okuyona ezosebenza mawuthwala alikho lo usuzofaka into ngeke uzothwala njani likhona ngoba lona liyasebenza njengami nje njengoba nginjena nje ngingathwala kanjani ngoba ngeke ngize ngithwale yo ayina ngenze lento enginikezwe yona phelele kanjalo imanga Dr Mlilo ino experience usuke wathi usebenza abantu ayithela phezulu kwabafana ama boys mhlawumbe uthi umuntu uze kwena honest kanti uhlishwa abafana ukhona kwafika efuna ukuthi abasusa egoli ethi ufuna ukubasusa wabalanda waye eMalawi usubalekile doctor wathi waye eMalawi manje ufuna ukudilizwa lento uyasaba nokuthi atshele unkosikazi manje akasakhona ukuthi alale ekhaya
ngoba kunzima ukuthi atshele umfazi bese ngithi mina no ake siyicheck lento ngoba angifuni ukwenza into ezogcina segaxelisa mina nangibuyela lapha emsamo bethi akabuyele la akayilande khona ngoba lento inegazi phakathi kunabantu abafa noma kunabantu ababulawa bese ngimthethe indoda ngicela ubuyele la owawuyiqale khona ukuze lento ethena seyashona inyanga eyayingenzela lento manje fanele ngibulale lonkosikazi manje angimtshelile ingakho manje sengibaleka endlini la kufana ngiyohlala khona mase ngihamba ngifuna umuntu ongizosiza ngethi cha hayi leyo ngeke sikwazi thina ukuyenza la ngoba le yethwalo akusiyi department yala ekhaya bakhona abadila ngayo mhlamba abangakusiza lana nje sisebenza nje into eqondile isinto nje esikline lokho okunamagazi phakathi nethwalo nanana hayi awufune abadala department bazokusiza hayi uhamba kanjani akaphindanga akabuka sekhona okunye ngikutholayo Thabo angazi ukufuna ukuthini but nami sekhona ngikutholayo ngithola lento yokuthi uma into ungakwazi ukuyenza iclient iselila nemali ukwazi ukusho ukuthi cha asikwenzi lokhu la kudlulela phambili bengisakulokho ke mina ukuthi yazi ukuthola abantu kuthiwa babulelene ithandani ubani ubulala unkosikazi mhlambe nawe wayibulala isimo esikanje uzothola ukuthi njobe sebaleka ekhaya uzothi unkosikazi uyajola naye amhambele futhi ukuthi uyofuna into yokubuyisa umuntu wakhe umyeni wakhe kanti lo ubalekela inkinga ukuthi ngizombulala mangihleli naye ambuyise lo ngempela baphinde babulalane sebehleli naye yabona lento ingozi ngempela sometimes lento yokuthwala ngoba manje buka amayithi wamnikeza izinto inyanga yafa seziyamxaka manje le eMalawi cabanga unkosikazi uzothi indoda iyajola uthi hey khokho intombazane imthathile khona intombazane imthathile naye amhambele enyangeni ukuthi ngifuna abuye la kanti ulandisitshe kanti lo balekela ukuthi manje ubona ubungozi kuyena kushothi ke uma kunjalo Dr Mlilo kunina enibizelwe umsebenzi which is very critical kunina inhlanzeko ithanda ukuba critical kakhulu anikwazi ukuthatha shortcut ngaso sonke isikhathi financially nenze izinto ngokulandela ngokwendlela nokuthi iphucuke into uyabona kufana nami mina indlela engisebenza ngayo abaningi bayazi khona uyazi mina kufana noma kuthiwa mhlambe sengikuhlolile ngayithola inkinga yakho noma sekufanele ngulapha efanele ngiqale ngibuyele khona kuqala ngicheck ukuthi inkinga yalo muntu ikhambe lizomsiza yini kufana noma kuthiwa ngekhaya fanele ngibheke ukuthi hayi leli ekhaya yini kahle hle eyinkinga egqilaza leli ekhaya noma efuna ukwenziwa lapha ngeke uthola ukuthi lemizuzo ibethela ngendlela ezofana yonke lapho ngiyaphika ngaka khona ngeke isinde abakhona ngeke baphila fanele ufune la khona ikhamba elala ekhaya lidinga lokhu nalokhu elala ekhaya lidinga lokhu nalokhu ongeke kufane nalo ngoba umthakathi osuke ethakathile akuthakathanga umuntu oyedwa ngento eyodwa efanayo it makes sense what you ngidinga ngicela ungenelele lana iliyagezwa idlozi ligezwa kanjani sisi kuneyindlela zakhona ekwenziwa ngazo ngoba ngizothanda ukuyibeka kanje kunezinto ezidinga umndeni engayidingi isangoma iyagezwa idlozi ngenqubo mpilo yalowo mndeni loyo isangoma singekho kusebenza iknowledge yabantu abadala bala ekhaya kusila ekhaya kwenziwa kanje yes then bese kuba khona ke ukugezwa kwedlozi la sekuthi hayi ke manje sesiye sangomeni ngoba khona ingqinamba esiyibonayo as a family ukuthi asikwazi ukuyilungisa ngalendlela le sekuzongenelela amakhambi yesangoma okay so lento yokuyesangomeni ngiyiphasise abantu ngihlezi ngibatshela ngithi kubalekile ukuzwana ekhaya ngoba mangabe nomndeni ongazwani leyo nto iyayivala impumelelo ungahamba wena ufike esangomeni ufike uyohlola uwedwa kodwa lento ezophuma lapha
Nshosho case izoyithinta ifamily. That's why ngihlezi ngisho ngithi izulu lomndeni. Yes. Futhi ngabanye amazwi ufuna ukumtshela ukuthi isithuthulelo sezulu sihleli la emndenini. Okay. Ovene wakhanyisela sevene wakhanya. Yabona phela kunabantu uthola ukuthi kahle hlelele ekhaya lithakathiwe. Kodwa la ekhaya kuxabane abantu bala ekhaya noma umndeni wale ekhaya wanukana. Fanele manje kubuyisane labantu bahlale phansi bathelelana amanzi baphile labantu. Uyabona. Lapho ke uthola ukuthi hayi ngoba kade lithakathiwe kodwa ikhambi likubona. Uyabona kufana noma kuthiwa mhlambe sebeyile inyanga nifike manje lenyanga thambani nohlala phansi. Ikhambi le ukuthi nihlale phansi. Ubani owathi noma ubani owaphakamisa isandla kubani. Bese nithola umlotha nezu1 no2 no3 nihlale phansi nikhuluma nixolelana. Isimo sibuyele kwesijwayelekile. Right. Kunezinto ezifuna ukuthi uzibuke ngaphambi kokuba uzenza ukuthi ukusindisa laba bantu badinga ukuthi kuye wena uyinyanga noma kudinga ukuthi ubatshele hambani nokwenza ukuthi insindiseni lapho uyabona lo Yakhanya ke. Kuyakhanya ukuthi ba sesiyakona ke u8 ntambama 8 o'clock. Asivele nje siphefumule siyabuya uhlalela uhlelo asilungiseni hlelo ke no Queen Rejoice kulesikhathi samanje ke sinaye ku Dr Mlilo ke nesikhuluma naye ithimba lonke likhona liphelele. Sibuyile. Isikhathi 4 minutes after 8 o'clock ubabdabenhle ufuna ukuthi hayibe bovu phela ilight sayibovuka babdabenhle si live manje on 13 August 2023 nyanga abantu besifazane njengamanje ke sikhuluma la sidlinza ngeNtwaso no Dr Mlilo umhlongo uhambisana nosiswakhe kuningi sikufundayo kuNdlovukazi uthole namhlanje khona lokho kwababelethisa ulwazi olunzulile angazi mina ngoba uhamba kakhulu no Dr Mlilo yini kodwa nje ulwazi osunalo Thuli yabona nje undushiya sikhexile ushiya sithi nje wow okay yabona enomlaleli ngithemba ukuthi uyafunda lapho nalapho nami ake ngithi I'm so grateful lapha ekhaya ukuthi kuba nezalukwazi esinjengaleziya ngoba khona ezinye izinto enokho nizisho eziconfirmation uyabona yalokho esikufundayo ekhaya sisodwa uyabona ukuthi hayi kwenziwa kanje ningazi lokho nidideka nihamba nizwe babaza bathi nozendlela abantu uyabona kwenziwa kanje kuhamba kanje and okunye nakho nilokho niconfirma siyabonga kakhulu ngithemba ukuthi nomlaleli ekhaya uyakhona ukuthi aphume nesifundo nokusizakala ngiyakumema ke emlaleli sengizwa kunesembuzweni yakho nakuma comments lapha no WhatsApp inamba 0687649969 0687649969 khona Facebook page nanda 88.4 FM kune group ku Facebook asilungiseni Queen Rejoice I'm your host Khonsabo Sambot bamntabenhle khona uNdlovu bese kugcwala ke omhlongo endlini bagcwele ke khona nomtimande yodgateni khona nomtimande ngale ezikinobheni all right bamntabenhle ubuthe unombuzo live sino live ku Facebook page nanda 88.4 FM ngicela ukuyishare nase groupini asilungiseni ulive wethu wesibili ke lo esesingena kona so endileke lokuqala siyaqhubeka kwesibili nakhona ningawuthola niphinde futhi niphawule kona bamntabenhle ubunombuzo before sithathe breathe nje Okay no uyazi Dr la bengifuna khona bekuyimbuzo ncazelo okay malana nesimo sokuthi uma uthola ukuthi nangu umiyazi ufuna ukulashwa kwena usefikile kwase kuthi ke abakuphethe amanono akini nezinyanya zakukhanyisa ukuthi no inkinga kamiyeza naye uyaholelwa inekutheni ufike emthini okufanele ulaphe ngawumiyeza angithi ke ngesikhathi sengilifanele bangikhiphele ikhambi lokwelapha besho futhi ukuthi thatha
umuntu othile nothile umlaphe kanje nangiqala ngizokulapha ngento enjani evele ngazi ukuthi izokusiza vele ngoba nangabe uthi uzokwenza ngendlela yakho ungayile kubanikazi bomsebenzi yiko lokho uzodala ukuthi manje ungakhona ukuqondanisa lenkinga bethi abantu hayi lesangoma lesi ayikho lento yaso yabona sithathe imali zethu mahala nje so njalo umuzo lapha you always go and consulta uyabona nje mangisebenza nje njalo nje ngifike silale phansi ngikhulume labaqala ngithi ngibuya ngiza kuwe inkulumo yonke lapha seyiphelele nawo bake bakuthethisa abantu abadala bayakutshela nakunezinto abangazifuni kufana noma sewubona ukuthi khona la ushayise khona kufuna uvele uye khona uba nje nina bakwabani sengishayisile la yabona babamndabenhle abakamhlongo la bengisebenza ngabo ngoba ukuthe ukuthi hayi sengishayisile la futhi ke abalwe nangabe uzwe uzendlala sengishayisile la uthi la uyabona umuntu osebenza ngabantu nedlozi akaziphakamisa uhlala nje eyinto eyodwa nje uyabona mina ngiphila nabantu udlala nabantu angixabana namuntu akekho umuntu engathi nginenkinga naye ngoba bahlala bengithola ngeinto eyodwa nje ngaso sonke isikhathi abamfuni umuntu onjani namhlanje unje kusasa unje yabona nasekhaya nje awaziyo ukuthi umuntu onjani uyabona hlala nje kuyilevel eyodwa ukuze nalabantu osebenza ngabo ngoba bazoke bekufice ngalesikhathi uthothi useyintweni zakho uthothi bebafika behlele lapho bazofika besiyasusana khona okay babamndabenhle wawungekho uDr Mlilo khuluma ngeshoba inonga ngekho wachaza emoyeni ukuthi naye wathenga ishoba ngoba ethanda nje bona usibaphethe amashoba naye mina ayengiphathe ishoba uthi bafika ke nabambuza ukuthi yini le yani ifunani la yini le eyani le ya sayikhuluma indaba eshoba la ungekho ngoba ngalithenga ishoba sike sayikhuluma ke ngicathi bayilalela abalaleli bangibuza kasho ukuthi ishobe lokwenzani njengoba ulandele nje azange ngiphendule kodwa ngalithatha sengilicanile ngaphisana ngalo selilile base kwabuya bazongichazela ngesho ukuthi ishoba litholakala kanjani nama ngakaliphathi manje izokwenza umsebenzi oqondene neshoba futhi nangabe sengizowenza sizobuya size la sibachazela abantu ukuthi sizokwenza lo msebenzi ke manje ukuthi isangoma silithola kanjani ishoba kunomsebenzi weshoba oqondene hayi lethengwayo hayi ngiyabona lethengwayo uthi wayini igama lomsebenzi weshoba angithi bawubiza ngomsebenzi weshoba ngoba manje isangoma ngeke uthi uyisangoma uthathe ishoba thenga lapha ekhemesi labula wayingcuba lesiqini noma kwenzakalani uyabuya lento zoyihlanganisa nelidloza lekhaya ihlangana kanjani nalo ngoba la sakhuluma ke sajula kakhulu ngabachazela ukuthi mina ngendlela yakithi kaMhlongo bathe kuze ngithole ishoba ngilisebenzise kufuna ngilithole kanjani kunesikhwama ekufuna ngisithwasa sasentabeni ngizobe ngeke ekhaya uzobe ngisentabeni ngiyothwasa lesi sikhwama funeka kutholakale inkunzi yenkomo esesencane bese ngithola lenkonkone manje ekuyiyona efuna ngithole kuyona ishoba fanele kubuye kuzobulawa lenkonkone la ekhaya ifuna ukugwaza isindawo egwazela ngaphansi la ithi nayiwa ingakafi bese kuzosikwa leli shoba sengikhanje phezulu ngoba ungekho bese kuzosikwa leli shoba ke leli kuyima ngizoqala ngibe neshoba ngithi shayela isivume hayi ukuthi yikho ke bangimisi bathi cha ungayithengi into ongayazi phisana nikeza laba abangazi ukuthi kunzima kakhulu ukuthi njengoba ngangibuza mina lemsakazweni ukuthi ithwasa nangabe ulinikeza ishoba kusuka sekuyisiphi isigaba kusuka sekwenzakalani leli thwasa sekufanele liphathe ishoba ngoba mina ngavinjwa ngeshoba mina ngalichaza ukuthi mina ngoze ngiliphathe ngoba sengidlule kulesi sigaba emsebenzini washoba kuyima kuzobulawa lenkonkoni bebuye labantu bala ekhaya kuthweni nabakwabane nansi impahla manje yeshoba eqondene neshoba hayi leli thwafuna ngilithenga ekhemesi ngoba bayongiphathela ihasha lenkonkoni baphathe ngisho nesila senkomo sebenza uthule ngicela ukukuletha la ukuthi bring it in here thule umsifazane isindaba ngizobe ngikhuluma ngoLesibili by the way eMlazi yeah nabantu sifana mhlamba bala ko 108 or so yeah thola sina ngendlela esikhule ngayo sazi ukuthi umuntu wesifazane akayishisa impepho mega
ekhaya nje kuba khona umuntu obekwayo obomnikazi wempepho ekhaya anishintshani ngoba nakuthatha nithintene namhlanje ukuthi hayi anizwani hayi ngizoyithatha mina ekhaya ngithi so appoint umfowethu kuba khona umuntu appointed makuwuthi inhloko ayisekho bese ngiyam appointa lo muntu futhi nakhona mezoya ukoshisa impepho akavisane nje avuka ekseni uyazotha lonke nje lelo sonto nje azotha ukuthi usezokothetha idluza akhulume nabantu abadala bakuleli ekhaya okay akavuke nje kusena decide konke lokho kusho ngiyakwazi ikhona le party critical angithi ngikhuluma nomama abawusomashishini wazwa ukuthi babudala abangasenawo abayini babo yabo so the argument is uma engasekho kumyeni womwadi wethu ngiyafuna ukushisa impepho lekhaya okay nangabe ufuna ngicela ungenelele ngicela ukuyilamula la nangabe efuna ukushisa iphepha lomuntu uganile la ekhaya njengoba uganile la ekhaya kuya yekutshelwe ingane yomfana noma esencane ukuthi shisa iphepha uthi kudluliswa inkulumo kodwa idluliswa ngobani ngalomntwana la ekhaya uyabona yena ahlale aguqe athola into azoyibeka emahlombe njengomuntu ohloniphile ngoba umakoti uyahlonipha kakhulukazi ngomthetho akufanele nasondele emsamo endlini yakwagogo uya ongcono ke kuthiwa kubuya ingane yomfana besiyatshela besiyakhuluma hayi yena meze lamantombazana kuphela mayezela amantombazana futhi manje fanele ukuthi ngeke ingabibiki ingane ezoba khona yomfana noma emndenini kodwa kobaba ngoba ngokuhlukana kobaba ibuyela back kulento ebisho uthula ukuthi kubalekile ukubumbana emndenini libe into eyodwa ila izinto ezinjengalezi zikwazi ukunqobeka khona uma sekunesimo esikanjalo because kukhona icase enginayo baze bafika kumina kwi-counseling ukuthi umama othile wavenwa ishisa impepho something happened zonke ingane zakhe endlini zaphupha bavuka nephupho lo ukuthi hayibo yazi ngiphupha sempupho something which is very strange la ubethani khuzela umoya nangithanda ayenzayo ukunokuthi ashisele befana be ubiza ngazi ubani wasemndenini ngoba ilento ke ukhonithes impromptu ukuthi ngibele ku BC time ukuthi ngesikhathi so before Abraham la umlando umuntu omnyama ujule khona kanti discover ukuthi kwakukhona izanonsi kukhona abapriest ukuthi amagama esingasenawo then uma engasekho ngempela umuntu wesilisa khona umpriest uyeno adjudicator ekhaya okay ukuthi ubani ekhaya but I'll tell you something interesting abapriest labantikthi zakho manje okay yeah so ama custodian olwazi lomphakathi uyena sezo adjudicator ke thule ekhaya ukuthi kushuthi ke ngizocela ukuthi okwamanje sithole ingane yomfana yena ke mhlambe usengayihlanza nje ibusisi la emahlombe futhi ngokuyithinta le mahlombe ngalenduku yezanuse yaqala kwakuyinikeza amandla ukuthi ke uyamgqoma ukuthi so uma uzoma emva kwayo ibishisa impepho ibekhuluma bengicela ukubuza mina Katsheni hayi ukubuza Katsheni usho ukuthi mina lento lenikhuluma ngayo kona nami iyangidlulisa ukuthi kuyenzeke ekhaya ekhaya ugogo kusho ukuthi ke ube intombazane yedwa ekhona kodwa umalume wakhe umalume wakhe bembiza ukuthi ezokwenza la ashisa impepho ngelinye ilanga umalume ngithi wenza imbuzi zaze zabambili izinto ekhaza zibhedana sikhathi kodwa inyongo yayilahleka ngelinye ilanga ugogo athayi kona anginayi right yokushisa impepho kodwa manje ngiyabona ukuthi izinto zizonakala ekhaya angeke ngambizi azange ubengaye emsamo kodwa ubehlala enabe ngokuthi wayenenkinga la emadolweni ubehlala anabe wababikela abadala ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngisondele emsamo abantwana abambancane kodwa sengiyabona ke ngcono ngishisele mina impepho ngokuthi uma ngibiza umalume impepho iyalahleka ngoba khona ilahleka inyongo umsebenzi uma esenzile ugogo lokho mkhulu umehluko esawubona nje saphila nje namanje engicabanga ukuthi ekhaya somndeni omncane kodwa
ngangengijabule ngithi yazi ekhaya kuyashona ngapha nangapha kodwa sifazivile ekhaya ngiyabona nezinto zenzeka uma sicela kuyenzeka kodwa ibisishiswa uyena ugogo othe uma besehamba isikhathi wabe seyiphonsela la kumina wathi andala kwangenzela imbuzi wathi wena ke sengokunikeza intambo manje wena ke sizoqhubeka wenze Katshena uselapho kumina ke it's now making sense ngoba into enzakala uma ngibile emuva la ku 100 BC before nje uAbraham azafike noMoses yeah wawungavunyelwe umfana oshisa impepho uma uhlobonga uxabana nabantu uphuza kakhulu uphuzo oludakayo noma kukhona amagama ayiziswana owakhulumayo ekwela phuma kwena umndeni yabo bakuze kube nesisho sokuthi uzogunya intuthu yaleyo mpepho leyo you'll swallow the smoke of your incense it's written in the Holy Scriptures not a paper in though so yaqala into yangihlupha ngaphakathi ngoba ngibona icarelessness yabantu besifazane manje bavene bayengenele emsamo isinomi kanjani bashisa impepho zikhona izingane but knowledge ukuthi ingane kufanele iphathe kanjani uma ishisa impepho ku critical ngeke uthathe isidakwa uyosibeka phambi kwempepho sefamily ngiyaqolisa mkhulu kancane nje ngiyacabanga ukuthi mina ugogo ngoba into angitshela yona wathi kuzohamba kahle ngakuyena ngoba umeyishisa impela ubengasaye ensukwini nazo-ke bese ngifuna ukugcina bengifuna ukuvala ngalokho bengifuna ukuvala wangiphuca-ke ukuthi okusho ukuthi noma ehlala lapha idlozi liyamukela ngokuthi akufanele kube umuntu uye ensukwini uma kuzoba umuntu wesifazane ongasayi ensukwini futhi ongasahlangani nemuntu wesilisa bocansi Katsheni siyabonga wayilamula ngicela ukunivala manje ngiye kuma comments uGatsheni ungathi ubezwa mina ukhuluma uyangibona ngibhizi ukhona lento evele yayaGatsheni ngoba manje ngibhizi ngala angikwazi ukukhuluma kodwa ngempela yonke lento ayisho it makes sense ngoba lento ukuthi emndenini nizobiza umuntu mhlawumbe ubaba omdala noma ubani nizobiza lo muntu oqeda umndeni lo thakatha lo ukuyena uqedile umndeni avela afika nishaya nivala ngoba manje acelela izingane zakhe angacela yebo uzonishaya nivala niqede so it makes sense ngempela ukuthi no uma sekhona umuntu omdala ongenani ningamane nimi ukwenza izinto mina ngokwami ukubuka manga ukuthi kuyaphoqa kutholakala nokuthi nilande odofika awubhuqa umuzi ingcono nje vele nilinde sengicela ukuthi estudio sithukuma ngazi kuningi shuthi lento iningi ayiphelile ngicela ukuthi sime sokusakuningi siye kuma comments ngenxa yesikhathi uzabalaleli ngisho njalo nami sengicela nje ukushona kubalaleli sicela singabanxishi sobe futhi simthola uDr Mlilo usazophinda abuye siqede lokusela nembebe kunemibuzo eminingi benginalento leyo otshwala Dr Mlilo ngeke ngibone izangoma zamanje eBenini ziyaphuma savana kodwa ke ngicela sime kanjalo ngeke umlalele ngenxa yesikhathi WhatsApp 0687649969 Facebook inanda@.4 family group Facebook asilungiseni kodwa vele kugcweleke manje emlalele hey sanibonani studio mina ngifuna engicela ukwazi ukuthi lapho Dr Mlilo ngoba yena engazange abe khona esikolweni noma azange abe nokugobelo owumuntu phambi kwakhe nawabo la yakhona esikolweni khona engifuna ukwazi ukuthi ngoba phela muthathe ubizo usuke ubiziwe ubuzwele utho okufuneka ukuthi ufundiswe ngalo ingena lapho ke Ntwaso manje ngifuna ukwazi ukuthi usethwasileke ngokomoya wangena ezibini and so on engifuna ukwazi lesi sikhwama ke leswayisithathile watshenwa ubani ukuthi sani nokuthi sahlanjulelwa nini kanjani sanibonani studio Thokoza mkhulu mina when it comes to kuleni ikhulumayo yabantu besifazana abalokhuzana abaphophumele izisu noma bakhiphe izisu mase beyahamba bayothwasa kukhona enye point futhi la ngithanda ukuyiraise ukuthi kukhona
abazi bathi bayithwasisa bona noma bahambe bayothwasa ngenxa yokuthi lento isiyifashion yabo ngoba sekukhona nanengubo ama-jackets nani ayo lelo khuzane lamabhayi yabo abanye bayithandela ubuhlalo njalo so umuntu usezothi ayinami lokhuzane nami nginawo lamaphupho yabo noma mekubuza wena mumxoxela yabona umnika i-insight eluke kubuza mase luke be interested ukuthi wena unobizo noma meluke egcina seluke ilandela lezi zinto zaku TikTok agcine naye umuntu ese interested ilento esethi awu nami ngiyafuna impilo ngoba abantu abaningi la bayathanda ukubelonga to some certain group noma to some certain society so umuntu egcina se-associate kanjalo ahamba umuntu ayothwasa kanti uthwasele into engekho yabo baningi uthi umuntu musumbuza simple questions about intwaso noma ubizo lakhe uthola ukuthi ufola blank iningi izinto angazazi so kukhona abanye abahamba bayothwasela nje just for fashion uthi uzobuya ukuthi azokuza post abuye lana sibongele and so on. Alright ake ngiqale embuzweni oqala ngicabanga ukuthi ngenxa yesikhathi umlaleli akazama ukuthola ama program ka Dr Mlilo efika nje la okokuqala echaza ngohambo lwakhe lentwaso yonke imibuzo le uzokhona ukuphenduleka kuleyo program ikhona ku YouTube Thabo Sambothi on YouTube Thabo Sambothi ku YouTube khona isihloko ku Dr Mlilo ukuthwasa emanzini mangene nje ku asilungiseni khona futhi alright ilikhona ilink kwe groupini asilungiseni ku Facebook imlaleli wami yonke lembuzo izophenduleka iyikhwama konke kukhona nje ngendlela elandelekayo yeah ngokwesibili ngizwe ngathi comment mole nombuzo ngizwe ngathi comment angiqhubekele la ngicela ukubingelela e-studio mina bengicela ukubuza ku Dr Mlilo ukuthi akunawo yini umthelela lokho kwenza ukuthi abantu babe izangoma bonke ngoba kuyaye kukhona labantu laba baye badayise ngenwele zabo like ukusika ama-dread ngaba wama-rasta ngabe umuntu nje usawathanda wanqume awadayise omunye awathenge awafake ekhanda lakhe akunawo umthelela futhi naloyo ngoba umuntu efaka inwele zomuntu angamazi Dr Mlilo inwele futhi kakhulu thina abantu besifazana nabesilisa ama dread ke bayawaxhumaka avumbuke senama dread amangaka ugatsheni kade ngida okay ngibingelele ake ngibonge kakhulu kulombuzo ngicabanga ukuthi inwele zomuntu noma amandla omuntu ayayabekwe ekhanda ezinweleni kunokuthi abekwe ekhanda asuka kanjani komunye umuntu ayongena komunye umuntu lapho kungakudalela inkinga enkulu kungakeza mhlawumbe ugcine sewuphathwa ikhanda elingapheli kanti wena uthathe into engamandla omunye umuntu wazowafaka kulo lokho kungakudalela inkinga ngeke kuhlale kungayidali ngeke ngayidala inkinga ngicela ukuxhuma kulombuzo sengivele ngahlala phe kwayo usuthwasileke kodwa ubuza igulela lisuke likephiki idlozi noma bakini lapho bakunqande noma bakuvezela ukuthi kudlalwa ngawe la phela na ukuthi okay na ukuthi uyathwasa nangabe usuthwasini fanele idlozi likutshele na ukuthi unedlozi ukuthi hayi akufanele wena uthwase la ekhaya wena bekufanele ngabe uyalashwa kwayona lento yenzayo thatha imithwalo yakho ubuyele ekhaya ngoba yini uthwasa into engekho uyabona nakufanele uthwasiswe kodwa na uthwasiswa na ukuthi phela unalo fanele likutshela hayi akufanele uthwasiswe wena mangabe unalo manje lisuke lithula lithini ngempela lizothula phela idlozi mangabe lingekho ukuthi ubuphethwe imoya emibi ngoba izobe ichizela kuphi ekutheni wenze lokwemoya emibi uyasuka uyaphuma la ekhaya awazi lutho umquba nje ongazi nokuthi efanele ugule noma ufuna wenze kunezangoma ke ezesithwasele ukuthi nje kube ezophuza utshwala ezinye ke kube ezokuthi kube nemicimbi kuyogidwa kudliwa inyama sekuphelele lapho ke obunye bomngoma engengibukeke lapho kodwa mina ngazi isangoma funa sisiza abantu siphilisa abantu ngiyakubona ukugidana nani ngiyakubona kuyifashion ukuthi aziyogida zidla inyama siphuza utshwala uyabona ngake
wenza umsebenzi ubizi zangoba ungabikho ushwala we yingani ngoba manje indaba ikuphi ilapha eshwaleni angisho ukuthi ngithina ngiphume kulo department angisho ukuthi ngena kakhulu ngoba mina ngingaphuza cha mina ngiphuzi angibhemi hayi ngimina nje angaze futhi ngaphuza utshwala ngaze ngabhema angisho kodwa ukuthi ke lo department wrong kodwa nje ngeke ngibuka ukuthi sekune fashion inyana kukona lokho okay all right Sizwe Hlubi lango nango Msizi Gabela right ukugu Mdunge okay Xulu Dlemdlem sokhulu ngibingelele emsakazweni uqinisele babundaba enhle ngake ngayibona ne video kwakhiwa ladder besakhuluma laphana nezinhlamvu zokodwa pen kuningi singakwazi kwameva nje uzowaphi kwawena nje uzowablenda nje ayasiza ko cancer nezinhlamvu zapopo kuningi nje ngibonke thank you nokuqadola imfendo okay okay athanda umntolo sibingelele kubaphansi nezivakashi zethu sibonge ngolwazi siyafunda we sure are becoming better creatures sibonge kakhulu busiwe dladla ngicela ukubingelela ekhaya elikhulu lokuphila kanye nezihambeli zethu cha ngohlezi ngisho ukuthi umuntu wabusiseka nje ngegama lami niyaphilisa kodwa ke ngane zakwethu inkosi inibusise iniphe ukuphila siyabonga kakhulu ngakho konke enisenzela khona right siyabonga kakhulu ngiqhubeke phambili angisazi noma ngimtholile into okay ngize la sanibonana ekhaya kwasilungiseni kule yegobongo ngabe wonke umuntu kumele enzelwe igobongo noma kumele lenzelwe lowo muntu osengenwe ukugula okanye imoya obheke eMayville awuyithathe Mlilo noma ngana ngizwa ngathi uyiphendule wena kodwa awumsizi umlaleli okay shuthi la ekwelapheni komuntu umuntu onemoya owenzela ugobongo kukhona umuntu uthothi ufuna ukwelashwa udinga imithi ezomlapha nje kuphela angeke ubalaphe abantu ngogobongo kodwa amagobongo avama uqondana nabantu okusuke fanele bathwase efuna badilizwe imoya izinto ezikanjalo kodwa la eguleni komuntu angeke umuntu efika la shawe stroke bese uthatha ugobongo cha nangabe ngenayo imoya melaphe nje umuntu aphile mhlawumbe uthothi kudingeka imbiza kudingeka into ethile nethile ufanele uxhumane nedlozi manje likutshela ukuthi ikhambe la lo muntu okay awuvela usha ugobongo nala lungadingeki khona ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini umuntu oba nenkinga yokuthi izangoma nabathandazi abakwazi ukukuhlolela uma bethi babheka kuwe emuva bahluleke bancame bashaya eceleni abesazisho ukuthi uba kwenzeka yini usabathe ushona le ayikho akutholakala lutho ngibona ngathi mhlambe la ngabe kwenzeka into enjalo kusuke kukhona inkinga esuke ikhona mhlambe kuleso sangoma esithile noma mhlambe ukuthi mhlambe kuyenze uthotho omunye umuntu uthwase kungafanele okay manje inkinga lo usehambe ebantwini abaningi ababathandaza uma bashaya eceleni yena ubefuna abathini ubefuna kushuthi ufuna basho lento yena afuna bayisho ngoba utsho kanjani bashaya eceleni ngoba kukhona abakushoyo bonke futhi uyena ubefuna bathini angithi futhi nangabe ngibheka noma ngiyilamule la futhi kuyenzeka uthothi umuntu mhlambe uzohlola engithi yena ngokwakhe kunomuntu amzindlelayo noma acabanga ukuthi enhlizweni yakhe nasengqondweni yakhe manje nangabe uzohlola wena ungayi kulomuntu bangakusho ukuthi hayi ushaya eceleni ngoba awuyi kule futhi awuboniswanga wena lento yena afuna ukuthi uyiboniswe ngabona ke isikaningi kume njalo ke akabhekisisa kuyikuphi na aya ngithathe ngicabanga ukuthi umfukeng lo mfukeng sesimazi nanga voice kunabaleli bethe bengeke basakwazi ukuba uanoni bafela bavela nje batype nje straight okungcono ngisho ngicela ungazisho izwi livele lisho sorry ngaxolisa bamfukeng ngithe ngithi ngithavele nakho ke ngeke kwenzakalani mfukeng etonoti umuntu akanibingelele sithi shwele nje lapho e-studio sisishwele emakhosini sithi shwele kunina koshishani zama zoshishani zomoya mavula kuvala emzini amadoda sithi shwele phansi ke majujuna solwandle ke izibeni ke ezincane ke nezinkolo empophomeni ke ezincane ke nezinkolo emagqumeni ngisho naseyintabeni
sisho emathuneni nje namancane nje namakhulu amashana amadala sithi shwele nje nokulina ke lihlele izibele singaphezulu kwefu makhosi amakhulu siyathokoza kuni nabogogo nomkhulu lapha e-studio ngithanda ukuthi ngithi kunina ngiyabonga kakhulu enivuselela umphefumulo wami mihla namalanga lolu suku njalo malifika ngiyaphila Nkosi yamakhosi ngicela ukuthi ngene kule ndaba le ezangoma lezi ezithwasayo eyiningi egcwele nje nomhlaba nje waseThekwini ngoba ngizosho njalo ngoba ngingala eThekwini ngesikhathi esiningi nakuba ke kumsuthu wangempela kosuka ngalena kezweni lasebasuthini ke kakithi kodwa nje full time nje ngila eThekwini kwaZulu kunesimo sezangoma eyiningi ezibonayo zihamba la eThekwini. 1 sicela ukuthi ke silungise lento umuntu mayefaka ubuhlalo namabhayi akusho ukuthi useyisangoma laba bantu uDr nje noMlilo useyichazile ke nje leyo nto ngicela ungangeni kakhulu kuyona ngeke usifice isangoma sifaka ibhluku somuntu esifazane akusona isangoma leyo nto lo muntu loyo kwathi mayohlola kwase kuvuka imimoya yasemathaveni noma kwase kuvuka imimoya yobufebe lo muntu kwase kuthiwa ke isangoma umuntu onomoya wobungoma ophethwe yidlozi 1 akaligqoki ibhluku 2 loyo muntu nje loyo akahlangani neziphuzo nje nezidaba akadli noma yini sakhuluma ngesangoma ke nje lapho ke somuntu esifazane bese ngibuye ngize nangalana kulezi izangoma zamadoda asikho isangoma oyosifika nje neSphila sihamba silala nabo bonke abafazi zonke inhlobo zamantombazane lo muntu uyisangoma nje uyakhwela uyadilika akusona isangoma leso ngicela ukuyicacisa kancane lento ke ngibuyele la eBhayibhelini ukuthi isukaphi lento yalezi izangoma ezibonayo mawufunda incwadi kaIzenzo chapter 2 uverse 17 wakhona lithi iBhayibheli uma ngabe likhuluma kuleyo ncwadi ungayifunda nje kodwa nje lapho ekhaya ithi ngeinsuku zokugcina kusho uNkulunkulu uthi ngiyakuthumela umoya nje nephezulu kwenyama yonke lithi iBhayibheli kuma likhuluma lapho izinsizwa zenu kanye namadodakazi enu baya ukuphupha nje amaphupho nabadala abaningi nje babo nje ngiyokuthula umoya phezulu kwabo labantwana bayokuprofeta ngicela ukuyivala ke lapho indaba lezo ezangoma bese ngiyajomba ke ngiye kule ndaba enqale ngayo yabantu besifazane Jeremiah chapter 6 verse 16 buyelani endleleni ke impambaniso zezindlela uma nifika niqalaze nje namahlangothi wonke bese nibuza indlela yasemandulo elinye iBhayibheli lithi imikhondo ke yasemandulo bese nihamba ngaleyo ndlela uma selifumene ila khona ke niyofumanela khona imphefumulo yenu nje nokuphumula ngicela ukuthi ke ngiphumeke lapho ke nje ngicela ukungena kule ndaba le yokukhulunywa la ugogo asike wayithinta ekhuluma ngababelethisi lezi izangoma lezi eziningi lento le ifana labantu la ifana nalezi ingane zezitaba nezisibonayo lezi izinto okuthiwa yizitabani ikabili abantu besifazana bafika benza ama-abortion the time enza i-abortion engasakhulumi njengoba kushiwo uma ezokhulelwa futhi engasikherzanga isisu kanti lo mphefumulo bese sibelethweni umuntu kanti umuntu wesilisa azothi manga bese kuzala ke intombazane bese kuhlala lo moya wendoda osesibelethweni uhlale kule nyama ezokhandeka esumuntu esifazane lento yobutabani iqala lapho ngokwelinye ihlangothi kulelo phuzu lento iqala lobutabani into ephilayo siyayazi iyenzeka ukuthi emndeneni bafe bonke abantu uthola ukuthi abantu besifazane kuphela abakhona kanti umuntu ongale kwethuna ofuna ukuvuka noma osekukhulunywa amacala akhe kumele ezemhlabeni umuntu kuzothi ngenkathi ababili belala kuthola ukuthi indoda umphefumulo omile ngale kwethuna kodwa manje kuzothi thina la egcekeni uma ngabe silalana angazi ngakho lendlela zo y no x bayazi nizwe understand bese kushayisana ke nje ukuthi inyama izokhanda umzimba womuntu esifazane kanti umoya olindile ngale yikhehla ingakho uzomfica umuntu esifazane eseba namandla ngaphakathi kuyena kanti umzimba wakhe umuntu esifazane ebese ekhulumisa kwendoda ebana nama umoya leyo nto iyalapheka uma umuntu wedlozi kuyacelwa kuleyo gogo ingakho kunezangoma zabantu besilisa ezibizwa ngogogo ziphinda futhi uyifice zingazona izitabani ziyashada nje kahle zibe nabantwana nomakoti iyacelelwa nomuntu esifazane uma ngabe ngene umoya wamakhehla uyacelelwa edlozini ukuthi makhehla nina bonke siyamcelela umntwana ukuthi nimvumele ayenze umsebenzi wakhe njengomuntu esifazane alotshole kahle bengenwe amakhehla manje lento ilikhulu
uyabelethiswa umuntu ke onjalo nje manga benza iabortion ukuze uma kufika umphefumulo omusha noma uzokhandeka umuntu omusha kube khona lokho kuthula phezukwa lo mntwana. Ngeke ngiye kwelinye ke iphuze nje leli lokuthi nje le yokuthatha igazi ezilezi icubu lezo kade nisho thabo lapho ukuthi noma udoctor ubaba ukhohlelani manje lokuthathwa inyama ezithi kube ezithile zabantu ihlanganiswe isibe lento ifana exactly nalento yokunikela ngegazi. Ngeke uthathe igazi la kaMfukeni uyagula usesibhedlela wena wakamhlongo bese kuzothiwa wakasambodi bese kuthathwe igazi la kaMfukeni kuthiwa liyafana nelakho. Na kanjani kuzohamba kwambe kuvuka imimoya noma ukuthi makungabe usuzala ingane kubonakala ingane sifana noMfukeni kanti wena ngenkathi ugula nje womelwe igazi lapha esibhedlela kwathathwa igazi la kwaMfukeni lazofakwa enyameni yakho bazovuka phela eMfukeni ubona ingane sifana noMfukeni bese yajika umuntu athi umfazi uyafeba noma ajika athi indoda nje kuthiwa lengane akusiyona lece kanti yathathwa le nto esibhedlela kuthiwa ngiyonikela ngegazi. Ngicela ukuyivala lenkulumo uNkulunkulu anibusise nonke emakhosini ke ngiyaphila nje nami ke sengathi nonke ningaphila abantu bakithi abaphenduke sihambe ngendlela sihloniphe ubungoma ngoba ubungoma ukulapha nokuphilisa imphefumulo sithunyiwe phansi komthunzi welanga ukuzokwenza ogogo nomkhulu abangakwazanga ukwenza bona ngenxa yencendezi yafika nabelungu ukuze siphume endleleni lesithunywe yona phansi komthunzi welanga. Shwele Nkosi yamakhosi imini umfukeni nje emhlabeni waseDonudi Nkosi mayibe nani nonke. All right, amen baba umfukengi. Hey ushaya amaphuzu amaningi baba umfukengi njengenjwayelo siyabonga kakhulu kodwa ke kubona konke uyiqala nje laphana eqaleni kohlelo wakhophuka naye wafakaza nathi ke la bamndamenhle ngibone lokho enqikazi ikhande la ngasekugcineni ngala ngasekugcineni ngiyakuvuma ngokusho but with the igazi look could you just uma ngenza blood transfusion I don't take your blood to me. This is what happens. Ngesikhathi usubmit igazi. Right. They separate ama-platelets. Okay. Yeah. Yini ama-platelets? Ama-platelets are oxygen transmitters of the blood. Okay. Normally they don't possess DNA. They can alter. Ngabe abantu bayahlanya ngabe benzeka izinto eningabe DNA yomunye umuntu ayingeni kwena. DNA ending is left in the water solubles. What the pharmaceuticals do with it behind our closed doors it's another story that we shall do. Blood. Ngiyakusaba lokhu kwama-fetus ngoba i-fetus izwi njalo iba soluble and you can't ayikho system yokunalify i-DNA. It is then bleached into clear water. Okay. Strong presence of DNA then transferred. Bese imgoma ayifani nalokhu wegazi. Okay bamndabente. Ngiyasabisa ukucabanga. Ngiyathusa. Okay bamndabente siyabonga kakhulu for the clarity though. Ukuthi cha uDNA futhi ngempela ngabe shuthi ngabe siyahlanya. Ngoba ngabe ubhizi umboza iDNA yomuntu. Cabanga ngine DNA serial killer. Okay, uqhubeka which is ubaba umfuke ngophinde ngiyakhumbula no Dr. Zonke echaza ngabo X and Y chromosome. Chromosome. I saw wishing ngathi kubaba umfuke leli gama lo tabani enanda 0.5 malivunywa ngiyakhumbula no baba Meya kade ekhuluma ngalo la esho ukuthi alivumile for the public and I know ukuthi stage respect LGBTQI community nangalendlela ukuthi kukhona ukuthi okay siyazi ukuthi kuyinto ekhona ikona nje liyathunaza ngithi liyathunaza nje babekhuza Easter ban Easter ban as in ban. Oh really? Iyaqhamuka lapho Easter ban. Okay Dr. Mkhaba ufisa ukudlulisa ikhulume kahle lencebo ekhulume kahle ke siyabonga kakhulu amagama washayile ayishaya amagama aqondile sibonga kakhulu siyabonga kakhulu bamfukeni as always aya ngiqhubeke ngize la sanibona kwasilungiseni usangweni lona ngicela ukubuza lana ukuthi ma kuyenzeka yini ukuthi umoya lo wedlozi angazi noma ngizothi wabadala yini ukubona ukuthi wena kwangathi awuhambisani nawo bese ukuyeka ukuceza ungakungeni
noma akukhathalekile ukuthi awuzwani nomoya wedlozi noma uyazwana uyayithanda yonke lento emayelana nemimoya le yamadlozi uzongena nje muthanda ngisho lokhu ngoba mina ngiyayisaba lento angifisi nokuthi ize kumina because ngiyibonile mina ngizalwa ekhaya elisebenzisa kakhulu indaba yamadlozi abangasekho njalo ubaba ngimbonile izinto zingamhambeli kahle phambi kwami so ngayinyanya lapho lento so nje angifuni nokuthi iziqali ize kumina ikhona into enjalo mhlambe ma ibona lemoya ukuthi awuyinaki ingezi kuwena iceze ihambe eceleni yabona okay okugcina ke ngithole ukuxakeka lana mangabe ungaphathekile kahle kube laphi ngafisa lapho baba athi ukudlula kancane ukuthi ibangwa yini lento ukuthi ufike ungihlolele ngifike kuwena ungihlolele ungitshela ukuthi izinto zami azihambi kahle zivinjwe izinto ezithize izithiyo ezithize imoya ethize uzusho nokuthi imali ayihlali angikhona kuba nemali izinto ziyabheda kodwa wena futhi uphinde ungitshela ukuthi hayi kungisiza imali engaka ugagule futhi imali enzima kodwa kade usho manje wena ukuthi mina imali ayihlali kumina anginayo kungeke kuhle yini ukuthi ungisize ngithi mase ngisizakele bese ke ngibuye ngizokubhadara kunokuthi kudlula iprice phambili ukuthi inkomo kuyoba yilokhu noma kuyoba imali engaka ngiyabonga Dr. Mlilo. Okay. Asiqale kokuqala ukuthi yakuyeke yini bosi hayi asemdlulelo. Okay, ake sibuye lapha emoyeni noma ebantwini abadala. Nangabona abantu abadala. La sibuyela lapha ngeke ngasho khona eqaleni ngathi mina kuyayifuna ukuthi umuntu nangabe eqale ngena le moya akacelelwe eqala. Alright. Kungavele nje kuvela thwasise ngokuthi kukhomba ukuthi unale moya. Ifuna lento ukuthi kuyicelele ngoba zisalinganisa nangengane encane ukuthi ngeke uthathe ingane uvele uyifake ifuna ukucela ukuthi cha ake nilinde kube nempawu ethile zozigcina sezephoqa nawo uzothi hayi sekhala egazini manje. Okay. Alright kuvele nje kube lula. Dr. Mlilo wayibalekela. Wayibalekela naye ngiyakhumbula ngoba naye wayengayifuni kwabaleka hayi ke kwagcina sekwenza ngendlela okwenza ngayo ke sechaza. Nakho ke lokhu ke umbuzo wesibili. Kushuthi ke la ekwelapheni indlela zokwelapha ayifani noma amaziko abantu awafani noma amadlozi abantu kuzokwenzeka wena ufike la bethi akakhanyise ngenkomo engaka noma inkomo yakhe engaka bese uthi hayi okwamanje Dr. Mlilo anginalutho mina ngizokubona nawe ngenayo ukuthi hayi akanayo bese ngibe ngithi nina kwabani lo muntu uxakekile la kaphuma khona bese bethi menzele uyothina ngabe se right bese yabuya ezokhokha ngiyazi ukuthi awukwazi ukubaleka la usiza ngale khona noma la usinde khona uyabona ngikhuluma nje mina le moto lengihamba ngale phale yabona le ngifika ngale encane le moto ngayinikezwa umuntu wayezobonga ngamsiza engenalutho umuntu intombazana wayesexakekile ngempela exakekile le sho uyubhuti lo wayexakekile ngempela kunzima eseshe ethi ngihamba akukho la ngasahambile khona ngabuye ngabatshela bathi thatha ukuthi nokuthi msiza uxakekile akanalutho kade hamba sebemthathele konke ngathi into zakhe nangabe iqala zenzeka wafika kimi kwakuFebruary sasinayo kade wathi hayi kunesipho engicela ukusiletha yep sengiphuma ukuyothenga imoto enkulu ngicela ukuthi le moto ngiyilethe kwaMhlongo ngizobonga ngoba nangemuke la ngenalutho elibene sengihlukane nemali eningi kakhulu yabona siyabonga inkomo nangamahasha abantu babebonga umuntu uyamsiza uyabuya zobonga njengoba kusiphela wena ubizo vele ukuthi sisiza abantu nokuthi mangabe uzithemba ukuthi uzomenzela inkinga uzomenzela kungeke abaleke siyabonga uvele uyazi ukuthi asanibona nonke studio nayithinta indaba ezangoma nginemibuzo kodwa uzobheka kuSambuthi kumelana nezangoma eziqhamuka ohlongwathini la kwaShembe and sezandile kungaba yini ukuthi ingaba yini ukuthi kuyinkambiso kaShembe noma ukwathina yini ngisacela ucacisa okay kodwa asikho isangoma kaShembe noma eNazareth asikho ngoko
ngokwemfundiso zikaMqali wendlela waze wathi bangabanda uMnazaretha awudli naso awuhlali naso awubandakanye naso ngaphandle kwesangoma esathwasa emanzini amen injalo uMagwazi emlaza washo njalo uMqali wendlela encwadini yakhe uShembe asikho ake ngithathe lo hey sabona can rejoice hey nazathi indaba emnandi la ukuthwasa mina nginenkinga nje sengihlezi ngiphupha ngidiza lo nyaka lokho waqala ngiphupha ngidiza ngiyiNazaretha ngiphuphe ngithi ngiyazama ungidiza ngingandize ngize ngicosha uNazaretha ngogqoke ngidiza lelo buba makuthiwa ngikuphi nokuthiwa ngizumekile emsebenzini ngizophapha manje sengimuntu ondizayo manje mangibuza abantu balibelwethu ngihambe ngiyothwasa manje ngiyayihlanganisa lento ukuthi ukuthwasa kuhlanganapha yakuhlangana kahlangana makuhlangana ntosamlela aya akuhlangane ngendlela engazi ngayo right akuhlangane ngendlela engazi angiqhubeke la yebo uphenze njani Indies all right kwa psychology njalo umuphupha undiza thabo kusho ukuthi there are things that are supposed to uplift your life and wena uzibambezele ngezinye izinto ezingaform part of your goals and purpose mina babenhle ngesikhathi kwangithatha isikhathi eside mina ukudrive thabo yalazi udaba lami baze bangiforce ekhaya baze bangiduba okay for years license ngayiphatha ngo2009 kodwa ngize ngadriver 2020 baze bangiduba nje baze bathi hey ngoba manje nje asiphelele bani yabona ngisho imoto ikhona baze bacebe ngidubile but before ngoba anganami kwakukusaba yini ngangihlezi ngiphupha ngisesteringini but ngizogcina ngidiza yeah understand the concept of the case bid yabona nje bendiza nje it has nothing to do with the religion kukhona amaphupho akhabalulekile nemaphupho yakhe nama-goals abhiza ngawalandeli ulandela izinto ezingabalekile empilweni yakhe so that's why the spirit is now flying itself simshiya ngemuva ukuze simkhombise ukuthi this is where we zisesha fethu ake nginibingelele nje lapha e-studio nonke nginibopha ngebhande lodwa nje ngiyanibingelela hayi lelo hlelo lihamba phambili impela siyabonga nje impela ngiqala ukulalela lo hlelo nje ngizwa kukhuma ngemoya xa imoya nona ukhulunywa ngayo imoya kanjani ngoba ngazi umoya ovunguzelayo nje phansi kodwa manje hayi qala ukucaca ezinye izinto lapha ke sengiwarishwa nayile abenisho le yomgomo ukuthi kungenzeka uyagoma ngezicuphu zabantu lapha ke kuyenzeka singene engozini zeimoto thola ukuthi kuthiwe iwophe kakhulu akasenagazi bese ufaka igazi lomunye umuntu othola lapha esibhedlela mhlawumbe ufake lomthakathi noma ufake lo muntu ungabe uyisangoma shuthi le moya yakhe le ingaba inkinga nala kimi hayi kubi ngempela okunyeke ngeke ngezwe ngikhuluma lapha thi kuyenzeka umuntu wesifazane thola ukuthi ethi uyothwasa kanti ungene emoya nje ukuthi ngingabe wachithekelwa yisizo nala kwesilisa shuthi kungenzeka naye ethi uyothwasa kanti umuntu wakhe wachithekelwa yisizo mhlawumbe wangamtshela ngizwa kuthiwa kugengaza ngesiqonga ngabe isiqonga siyakwazi ukugeza leyo moya ayangibonga sinqasephela la kodwa nje sifunda likhulu la niqhubeke nje ningadini all right siyabonga ngicatha umbuzo wokuqala wegazi ubaba Ndabenhle usewuchazile ukuthi nje cha i-DNA iyahlukaniswa bese kusetshenziswa ama blood cells kuphela ngoba I think psychological noma angazi ngokodokotela bayazi ukuthi i-DNA yomunye umuntu ayikwazi ukuhlangana nomunye umuntu ngoba hayi couldn't say something dangerous sake senze i-program nothabo la ngathi mina i-trauma can alter your DNA over a long period of time ukubona thuli uzofika utraumatize kuma wakho nobaba wakho nawe uzala unengane ne-depression e-suicidal kodwa ungayigcina ungayibulalanga kanti wena uphume kubazali bakho ne-trauma ubusuzala ingane wethuli yona e-suicidal yabo shuthi i-DNA kababa wakho
was now altered through i-trauma engazange futhi adile nayo i-trauma asicacise lokho yabo so ke manje ikhona ke bethe Dr Mlilo ekofuzo kuyadlulela all right nakho kunyeke lokho kokuzalwa komntwana Dr Mlilo ukuthi nakho babengane sibile umntwana angawanga phila ngezimo ezithize wasikhipha isisu wayi miscarriage isiqunga siyasebenza yini ukugeza kwakuyena ke ubaba womntwana no angithi manje ke nangabe kunjalo ukuthi uthola ukuthi uchithakelwe isisu kuye kufuna ukuthi ke manje uhlale phansi ucheck ukuthi ngokosiko la ekhaya ngoba amasiko umuntu mayichithakelele ekhaya kuyaye kwenziwe njani ngoba amasiko awafani mase sifuna sithole manje ukuthi ngokwala ekhaya kwenziwa kanjani umuntu nangabe echithakelwe isisu ugezwa ngayiphi indlela all right ngokwala ekhaya all right angize la ukuthula kuinanda FM ngicela ukuthi ngibe uanonymous namhlanje kukhona lengixakayo la eNtwasweni la khona abantu abanjengami nje abajwayele ukuthi babe namaphupho mhlambe bexoxa nabaholi abathize kungaba omongameli bezwe noma amakhosi kuze kube mhlambe amaphupho athize mhlambe uphupho izilwane ezithize njengamaphupho esizingwe kanjalo manje ngeke ngizwe la emisakazweni abantu bethi hayi wena kusho ukuthi kufanele ukuthi uhambe uyothwasa okungixaka ukuthi kanti ukuthwasa kufana nokuvuka uyothenga isinkwa yini ngoba uzothi mangabe okay mangabe bethi uhambe uyothwasa baqonda ukuthi wena hamba uqoka umuntu omthandayo ubona ukuthi yena uzokuthwasisa kangcono uzothi mufika khona ukuthi uthwasela ini uthwasela bani lokho kuvele kanjani uzokucaciselwa kanjani wena uzomcacisela kanjani ngoba phela angithi okuthwasisayo yena uye alandele ukuthi uvuka nani wena namhlanje emva kuba esekhonjiwe ukuthi yena uzokuthwasisa bese kuthi lesho ubaba ubhebhe ile ukuthi lesho mina sengiyabona umhlola la eJacobs esinye isitolo esidayisa insipho nezinye nje impahla kunamashoba bedayisa khona elimnyama belu 75 rand elimhlophe lu 85 rand kangazi ukuthi futhi ngibone ngasekho kusho ukuthi khona bawathenga angazi ukuthi kwakwasilwane isini andikuchaza ukuthini bayosebenza umsebenzi muni ngawo kokunye nje ngixolise ukuphinde ngibuye ngike ngaphupha inkosi le isilo lesi sasizalwa mamhlongo sixoxa naso singizwe singitshela ukuthi kamthethwa kwasala umkhonto waso sasikhuluma ulimi lolu lokutekela lolu olukhulunywa amalala nabantu bakacele futhi sihloniphisa ngangokuthi umkhonto ngaze ngabuza ukuthi ligama elisebenzisa wathi umzingeyo wasaya umzingeyo wakhe kwamthethwa ngabe ngiyalokho sithatha sicacisa ukuthi umkhonto wakhe ngangazi ukuthi mhlawumbe bakhohlwa kumnika noma wasala kanjani yabo ngangizange ngifike ukuthi ngimbuze ngoba phela kwakumuntu omkhulu nakuba kwakusephushini all right kade ukuthwasa kufana njengokuthenga isinkwa yini mangabe sengizophupha nje bese kuthiwa hamba uthwasa ngoba lento ithi abantu namaphupho okay i-brain ine-storage capacity enkulu kakhulu uyazi Thuli would you believe mangitshela khona amaphupho ekwaphupha izinto ezenze kungakazalwa now what happens ukuthi ngike ngabona into ngesikhathi se-COVID bebengeve bephupha abantu yini i-world trauma high country trauma kwaku-world trauma then all the brains went into seizure because of fear then kwasekwenzeka into esithi brain recall or dream recall sorry la i-info ilokuza ingqondo yayisirelease idatha yakhe endala ungakazi uyisebenzisa baqala abantu baphupha ingwenya abanye baphupha begwinywa inyoka bengaphakathi ecela ukuphuma abanye baphupha becwila babengihlupha every day abantu bethi ndabenali iphupho lami so what I'm saying is ubhuti wona wonke amaphupho akhe ngiyawabona amanye uloko sithi phecelezi i-rapid eye movement yenza kumulela but leli lomkhonto
there's some substance kulona but alihambisani nokuthwala nokuthwasa yeah it's something engicurious engifisa ukuthi akangithinte investigate further ngoba kukhona message that is being passed through yena okay yeah uthe igama lomkhonto uthe angizwanga nami umziwe angizwanga namba Dabethe yeah ngamanje umtimando umzingeli wakhe mesemla okay usiyasixoxa isikhathi sesiphelile ukuthi lo gama thabo libalekile ultrace please libaleka kakhulu yeah. Thank you so much mlaleli ukuba ingcenye yohlelo kwaze wafika lana ngiyabona nkosami nibaningi nisalile isiyoqhubeka nasegroupini nakwasilungiseni sibuye size la Dr Mlilo siyabonga kakhulu futhi ngesikhathi sakho kuphinde futhi kwayintokozo ubasuyasho nje kumlaleli ukuthi umtholaphi ngibone nane Facebook page akade yangempela uyena ngempela Dr Mlilo lo kuhamba kanjani utholakala lapho usukhona kwinkundla zokuxhumana bayijikile thula ngithona admin wona admin atholoza ngicela ukuchaza yeah i-page elidila nje nokuthi ufuna ukubhuka ukubona uDr Mlilo ngena kuMamhlongo umlilo njomane i-page nje yalicreateile lakhe lokuthi mayitholile nje isikhathi yabuka ku social media kwenzakala kodwa kahle isikhathi social media akanaso mina ngiyayidlulisa umyalezo ukuthi ngoba unendawo azenzela ukuthi okay kuleli viki ngila ngenxa ukuthi abantu bayamdinga kakhulu okay uMamhlongo bani Mamhlongo abangaka uthuli uMamhlongo kuphela noma khona uMamhlongo umthetho Mamhlongo umthetho uyabona sima ngithi nje Mamhlongo kwathi Mamhlongo sengishilo ukuthi kube lula nako umlaleli ngoba ngiyazi ukuthi emva kwalokho ngibhalile bazofuna ukukulandela 083 461 8616 ngaphinda 083 461 8616 iyavela nakamnandi lapha na kuMamhlongo umthetho kwicover yakhe ngiyayibona nje kuyimanje 083 461 8616 nazo ke siyabonga kakhulu bamndabenhle nawe ngicela ushare yakhe inamba 076633954 ngiphinda futhi mlaleli wenanda FM ngithi kwena 076333954 Thabo Sambota wishe yakho namhlanje alright asambeni Dr Mlilo siyabonga kakhulu siyabonga mlaleli siphinde futhi sihlangane ngesikhathi sezayo uThabo uyayethi uma ngabe inkosi ivumile uzanefa ngidi uthi nje idlozi lami sengizoyehla lento yokubuza izidlozi lami uthola ngisola ukuthi ngisajabule manje sengizoyehla lento manje yokubuza izidlozi lami uthola ngisola ukuthi ngisajabule manje solo lokhu bengiyobule sangomeni sangitshela ukuthi kufanele ngishaye ibuke intando solo lokhu bengiyobule sangomeni sangitshela ukuthi kufanele ngishaye ingabe intando ngizothatha kimi 30,000 hayibo ngifuna ukuthi ngisajabile la ngifuna umkombothi nganika la ngifuna inyama nganika la ngifuna ibhoxa nganika